ufuna ukuzwa leyo ndaba hamba ukuzwa Khanyile wakwazi aphi ivangeli enjalo elimo ufuna ukuzwa leyo ndaba osondele uyamazi Khanyile leki ivangeli lithi uyamazi Khanyile uyamazi Khumalo ungasho nje ukuthi indaba ime kanje nansi la embhalweni kodwa uma ufuna ukucacisele kahle ubokuthi bakhona hayi ukuthi nevangeli ekuthiwa lihleli kuleyanda mhla yafa liphelile yo hayi cha yeah ndiswa abantwana baNkulunkulu balahleka ngoba bathi sebemamukela uJesu bese befundiswa balahlwe izifundiso ingakho namhlanje kunje ingakho nami ngizwa ngikhuluma kanje ngamukela uJesu ngadukiswa ngani izifundiso nezifundiso yes ufana nomuntu othe mayifika ibhodi lothiwa Johannesburg Johannesburg uthi ungafika ulibona ukuthi Johannesburg ibhodi uhlale phansi ucima umuntu akuhlale phansi ufonele ekhaya sengifikile eGoli bazalwane ungakafiki ubona ibhodi usabona ibhodi lo ikhomba Johannesburg akusilo ibhodi li direction that's why baluleke kangaka empilweni zethu liyizwi kaNkulunkulu lesitshela ukuthi uxhumana kanjani noNkulunkulu uyithola kanjani izinto zombuso uphila kanjani endabeni yombuso kodwa ukuphila khona kumbuso udinga umoya aphile ngoba lento yaphilwa iyinto ekhona iswe inkosi khona la sibuye siduke khona ukuthi siphakamisa amagama amabandla ethu awaphakanyiswa amagama amabandla ngoba lokho kwaphakamisa kukhanda separation yes enye into esibili lezi zinto senizwa kukhona nababizwa doctor akekho nje udoctor la hayi udoctor esibhedlela doctor namhlanje Welcome once again kuKota 2 Media igama lami ngumduduzi ngwakashabangu ake sibingelele nje kuba kwabangcwele bonke kuyindawo zonke nje la kufinyelela khona le message ngithi ngiyabingelela ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu mawuhlangana ke nale channel wazi nje ukuthi la ekhaya sikhuluma ngomuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye sikhuluma nje la indaba ezimnandi kuphela uzothola futhi abafundisi beqhamuka behlukene ukuthi mangaba umzwanga mhlawumbe ubaba Khumalo njengoba ekhona nje mhlawumbe uzomuza ubaba Khanyile mangamzwanga ubaba Khanyile mhlawumbe uzozwa mina mangazwanga mina mhlawumbe uzozwa omunye kodwa nje inhloso ukuthi gcine imessage ifinyelele kumuntu bese umuntu ayikhethela ukuthi wenzani bengibingelela nje ngibonge futhi kwabakhomentayo namasherayo nama likes nakho konke nje okuhle okwenzwa ababukeli siyabonga kakhulu sa appreciate wonke umsebenzi enwenzayo abanye bajoin babe abamember basponsore konke lokho siyakuhlonipha kakhulu ngegama elihle lenkosi uJesu Kristu ungamoshiki isikhathi nginabafundisi bakhona angiqale nje ngoba Khanyile osekunesikhashanyana ababukeli bekugcinile sibingelele wena ngibonga nje babukhanyile ukuthi ukhona namhlanje ngiyakholwa futhi ukuthi hayi usiphathele imessage ngempela nje hayi evuthayo yebo yebo siyabingelela ngiyabonga kakhulu babushabangu yebo ngibonga nje uNkulunkulu ngalesikhathi asipha sona yes ukuthi sibe khona izwi lenkosi lithi ungathi kusasa ngizokwenza lokhu nalokho yes uthi kusasa uma inkosi ivuma ngizokwenza lokhu nalokho yebo siyabonga uNkulunkulu sihlelele yes igameni elihle lenkosi ethu Jesu amen sabonga kakhulu babukhanyile samukele baba Khumalo ukhona naye futhi hayike hlala nje siphethele indaba ezimnandi sabonga ipresent yakho futhi nesikhathi sakho amen siyabonga kakhulu yebo sibingelele futhi nakubalaleli nababukeli emakhaya yes yenye into esifakazayo munye futhi esimphakamisayo yes linye negama elisindisayo igama lika Jesu Kristu waseNazaretha indodana kaNkulunkulu ophilayo namhlanje ngifuna ukwenza okunye okungajwayelekile yes mhlambe before siqala ukuze sindlule kahle kunabazalwana abaningi abanokufona abanye basuke befuna ukwazi ukuthi sikhonze laphi yes so ucela ukungidlulisa nje lokho namhlanje yebo sisesikoleni ekuthiwa iSenseni Primary School eMndeni ku room number 5 igama lebandla Practitioners of Truth in Christ
practitioners of truth in Christ sise Mseni room number 5 Mseni Primary School eMndeni. Siyabonga kakhulu babu Shaba. Ngiyabonga, ngihlala ngithi ngizokubuza ekugcineni. Mase sesile egcineni hayi isuke sekushisa kakhulu ngikhohlwa. Njalo futhi nje ngicela sesidlulisa nale. Because abanye mhlawumbe bayafuna ukwazi ukuthi ukhona yini ku YouTube, ukhona yini ku TikTok, kanjalo noBaba Khanyile. Just ukudlulisa nje konke nje ama handles la umuntu ekhona khona. Yes. Ngikhona ku Facebook na ku Facebook kuphela. TikTok ya kodwa angilifaka igama lapha ku TikTok uyuza nje. Abafana sebenza kakhulu. Ngiyangibona bephendulana bethi ngiyakuzwa user. Okay bangafaka igama yes. Yes akulankinga. Ngisebenzisa kakhulu iTikTok nokubuka abazalwane nje lapha befakaza. Yes. Okay ku Facebook igama Dumisani Khanyile. Alright senzela abafuna ukufollowa mhlawumbe nokufaka nje ama message amnandi lapha yana bakwazi ukusizakala abantu. Yebo Baba Khumalo. Siyabonga babashaba. Ngikhona ku Facebook Phelelani Khumalo. Yes. Ku TikTok Phelelani Amkhiphu Khumalo. Yes. So ku TikTok nje nguphelelani kaJolozela, ku Instagram ngikhona futhi Phelelani kaJolozela. Ilawo malo kunjani enginawo platform enginawo abakhona ku LinkedIn Phelelani kaJolozela Khumalo but ku LinkedIn esikhathini esiningi kuba indaba zama business ne corporate. Yes. Amen. Hayi siyabonga. Futhi nje ngingasho ngithi bakufollowe Baba Khumalo ku TikTok. Nyazi kuningi oyakudlulisa lapha futhi okusizayo kakhulu. Hayi ke singasamosha isikhathi. Sifele singene kwindaba ya namhlanje. Amen. Siyabonga kakhulu. Besisasho nje ukuthi sikunye sisuke sikuzele lapha ngoba munye wasindisa uJesu Kristu waseNazaretha. Wayesethi eshiya nomlayezo ukuthi masihambe soba ngofakazi bakhe ezizweni zonke zomhlaba. Sifakaze ngaye kubantu bonke. So sonke isikhathi masizokhuluma noma sithola ama platform ofana nala sisophamisa yena. So singazange uzophamisa ibandla, singazange uzophamisa umfundisi nezimfundo zabantu. Yes. Kodwa sizophakamisa yena nesifundo sakhe. Yes. So namhlanje sifuna ukuthi sithi Inkohliso, Imvubelo Yabafarisi NamaSadusi. Angisiphinde futhi uzothi ke Inkohliso /Imvubelo Yabafarisi NamaSadusi. Yes. So kunezinto namhlanje ifundiswayo. Noma ekhona ebandleni likaNkulunkulu. Kodwa lezo zinto azisisi isifundo senkosi. Yes. Asibuyi kumoya ongcwele noma asibuyi kumoya ongcwele. Izinto ezenziwa abantu zenziwa ngamabandla. Ezinye zisa ngemoya yemkhathi. Yes. So sifuna ukuthi namhlanje sikhulume ngaleyo ndaba. Sicacise ukuthi kukhona amabandla ashumayela uJesu kodwa emshumayela in vain. Sizochaza futhi lo ukuthi sisho ukuthini. Kukhona abantu abakhuluma ngoJesu kodwa abakhuluma ngaye in vain. Abanye they are using the name of Jesus Christ to benefit their own interest. To fulfill their own desires. Yes. So ke uJesu bayamsebenzisa nje as a means or as a bait ukuthi bathini ahunga abantu njengenet lokulanda abantu kodwa bebalethelwe enteni zabo. So sifuna ukucacisa kahle indaba ukuthi indaba bazalwane nani babukele emakhaya. Yes. Ingento eyodwa inguJesu. Indaba yikho ngenye into inguJesu esindisa umuntu. Yes. Okunye nokunye akusebenzi. Ayikho ngamabandla esikhonza kuwo, ayikho ngabafundisi, ayikho ngabaprofeti, ayikho ngabapostoli, ayikho ngazo zonke lezi ezinye izinto ezifuna ukuphakanyiswa ngabantu. Zonke lezi ezinye izinto ekhona kufanele zisebenzele ukuthi uJesu Kristu makaphakanyiswe. Yebo. Zonke lezi ezinye izinto mazibe yama-tools ukuthi ekugcineni makavele uJesu. Yes. Ngoba uma uJesu engavelanga abantu abasindiswa. Yebo. Uma uJesu engafundiswa abantu abanako ukuqonda endleleni ukuthi yini ukuthandwa uNkulunkulu. Yes. Nongathandwa uNkulunkulu. So sifuna nje ukusho njalo namhlanje ukuthi abantu abagade inkohliso, abantu abagade
imvubelo yabafarisi nabasadusi. Ake siye lapha ke ezweni ku Matthew 16 sibheke khona ukuthi uJesu Kristu wathini. Ngicela nje ukufunda amavesi for ukufaka isihloko, sizobuya kuyo lencwadi sesichaza kahle, kodwa kunamavesi nje uJesu Kristu ewona ku abafundi bakhe. Oh yes. Yeah, kuba uverse 6 ka chapter 16 ka Matthew, I think no 11 ngobe sengifunda no 12. So siya ku Matthew 16 verse 6. Ngithe namhlanje ngizosebenzisa ngicela ubabukhanyela ngifundele nangezulu, kodwa ngicela ukusebenzisa nesingisi. Okay. Ngesingisi amplified le 18. Jesus said to them, "Be careful and on your guard against the leaven, ferment of the Pharisees and Sadducees." That is verse 6. Yes. And then go verse 11. And then uJesu Christ uthi, "How is it that you fail to understand that I was not talking about the bread, but beware of the leaven, the ferment of the Pharisees and Sadducees." U12 verse 18. Then they discerned that he did not tell them to beware of the leaven of bread, but of the teaching of the Pharisees and Sadducees. Sacela umfundele babukhanyile lamavesi amathathu bese ngiyawachaza. Verse 6. Yeah. uJesu wayesethi kubo, "Anobheka nixwaye imvubelo yabafarisi nabasadusi." Kunento uJesu Kristu ayixwayisa abafundi bakhe. Yes. Ngesikhathi esekhona. Ngeke mangikhuluma ngithi zonke izinto ezasho uJesu fanele sibhekisise ngoba ziyisindo salento esithi siyayikholelwa okuyinsindiso. Yeah. Uma unganaki izinto ezasho uJesu noma undermine, angeke ukhona ukubamba ifundo zabapostoli, ngoba ifundo zabapostoli zazi edify zireveala kabanzi, zi-expanda kuloko kwasho uJesu. Yes. So uJesu Kristu lana uyasixwayisa, malithi ukhundane xwayisa abafundi bakho, khuluma ngathi ngoba thina singabafundi. Uthi uJesu Kristu noma ungayiphinda bakukhanyile ngezulu. Uthi verse 6. Verse 6. uJesu wayesethi kubo, "Anobheka nixwaye imvubelo yabafarisi." Uthi anobheka niqwaye imvubelo yabafarisi nabasadusi. Kukhona evangelini nasekholweni into ebizwa ngokuthiwa imvubelo yabafarisi nabasadusi. Yes. Leyo nto ihambisana nomoya wenkohliso. Ngifuna ukuthi siyithole ukuthi yini leyo nto. Oh yes. Aqhubeke silapha ku 11 no 12. Verse 11. "Aniqondi ngani ukuthi bengingakhulumi kini ngesinkwa na? Kepha xwayani imvubelo yabafarisi nabasadusi." Khona baqonda ukuthi kashongo ukuba baxwaye imvubelo yezinkwa, kepha isifundiso sabafarisi nabasadusi. Abafundi la uma uJesu Kristu ekhuluma ngemvubelo bacabanga izinkwa. Thema ngifunda lencwadi ngacabanga enye into ukuthi kuyenzeka yazi izinto ezikhulunywa uJesu Kristu uma zingambuliwe siyibona zisimple. Yeah. Inganga sonke isikhathi sidinga umoya ongcwele ukuthi asichazele. Now la ukhuluma ngemvubelo. Abaqondi ukuthi ukhuluma ngani, bacabanga izinkwa. Uthi mina ngingakhulumi ngezinkwa, kodwa ngikhuluma ngesifundo. Yeah. Uma ekhuluma ngemvubelo yabafarisi nabasadusi, ukhuluma ngesifundo esithize esasifundiswa ngabafarisi nabasadusi. Uthi ke thina njengabafundi uthi masisixwaye leso sifundo. Yes. Right. Ngifuna nje ukudedela ukukhanyela ngena. Ake ngichaze izinto ezenziwa lesifundo ukuthi lesifundo masikhona kumuntu senzani. Ngithe sobuya kule ncwadi ngoba ikhuluma ngayo yonke lento. Lapha ku verse 1 kunala uJesu mama eqala lapha na verse 2 Jesu Kristu yabachaza ukuthi niyakhona ukufunda ikhadi. Niyakhona ukufunda isimo sezulu. Yes. Kodwa ngikhona ukufunda ngathi izimo zekhadi. Ngoba abantu abebekhona ukufunda iweda laba bekhona ukubona izulu malizokhona manje ngeke line. Uyabachaza uJesu ukuthi niyakubona lokho, kodwa lokho ama signs ekhadi uthani wazi. That was a spiritual statement. But into yokuqala zintathu nje into engifuna ukuyiveza ezenziwa ilesifundo. Okokuqala ukuthi ivala abantu amehlo ezintweni zikamoya noma ezintweni zikaNkulunkulu. Lezi ifundo
uma sezikhona ziyabavala abantu ukuthi babe neaccess ezintweni zikamoya. Uma kuzokhulunywa ngezinto zikamoya aba understand izinto zikamoya yeke bekholwa ngoba umSadusi nomFarisi abantu ababekholelwa kuNkulunkulu. Ake ngichaza kancane ngalama group ngoba kokwa scholars lawa scholars ayehlukene kabili okwa baSadusi bese kuzoba abaFarisi kodwa bonke lawo ngokwamaJuda beyama scholars njengoba namhla sinama scholars abantu laba bestudisa izinto zikaNkulunkulu befunda ukuthi uMesiya uyofika mayefika uyofika kanjani yini ekumele ibhekwe zonke lezo zinto kodwa bengamaqembu ahlukene kabili. Iqembu labaFarisi abantu ababekholelwe ekutheni uma ufa kukhona okunye okuphila ngali. So abantu ababekholelwa kwimpilo after ukufa. Bese kuthi abaSadusi kwakwamanye ama-scholars ayengakholelwa ukuthi umuntu mayefa uyaqhubeka nokuphila noma kukhona ukufa ukuphila emva kokufa. There is why abaSadusi laba beza kuJesu bazombuza ukuthi uma ngabe ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo pho kwenziwa njani ngomuntu wesifazane ogane amadodana ayisikhombisa na uma ngabe efa evuka uba unkosikazi kabani because babephikisana nani nendaba yokuvuka nokuphila ngale. Jesu Kristu wabaphendula ke siyazi ukuthi wabaphendula wathini. So lawa ama-scholars ayefunda analyze indaba zikaNkulunkulu. So ekufundeni kwabo nase-analyzing kwabo babe nefunda babe banazo beyithatha ke lezi ifundo beyiletha kubantwana bakaIsrael abantwana bakaNkulunkulu. Lo moya uphelanga ukhona nasebandleni namhlanje. Number 1 into yenzayo uvala abantu amehlo ezintweni zikamoya. Uncisha umoya engcwele indawo yokusebenza. There is why sinabantu abaquestiona ama-miracles and wonders. Abantu abaquestiona ama-healings. Abantu abaquestiona iprofetho. Abantu abaquestiona ilimi. Ukukhulunywa kwelimi betha akusekho ukukhulunywa kwelimi. Yilo moya wobuFarisi because uyabavala abantu bancisha abantu access ezintweni zikamoya. Bese uthatha abantu uba ngathini ubaphelelise leBhayibhelini. Ngifuna nje ukuthi vele ngifuna ukuhlala futhi kuleyo kancane. Uthatha abantu ubaphelelise leBhayibhelini. Ungabafaka abantu kumoya. Shuthi ngamanye amazwi leli Bhayibheli elisetshenziswa uNkulunkulu njengebhodi lokusilidela endaweni ethize. Bona sebethi liyi-destination. Ngiyazwa wathi ngithini? iBhayibheli limi njengebhodi liyizwi laNkulunkulu esiliphakamisa kakhulu because lifana nenavigator esidirectayo ngezinto zikamoya. Mawufuna ukuthi uxhumane noNkulunkulu sitshela iBhayibheli lithi thandaza. Masifuna ukwazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mkanjani sitshela iBhayibheli kodwa alisithathi iBhayibheli liyosimisa phambi kobuso bukaNkulunkulu futhi alisithathi iBhayibheli liyosifaka ezulwini kodwa uNkulunkulu ake ngibe kanje uNkulunkulu uqobo lwakhe engumoya engcwele noma engumoya uyakhona ukwenza lo msebenzi. Ingakho ama-revelations neziprofeti azizi ngeBhayibheli kodwa ziza ngomoya. That is why even ifunda azizi ngeBhayibheli kodwa ziza ngomoya. Ungafunda iBhayibheli kodwa mengekho umoya lezi zinto zikamoya ngeke ube neaccess kuzona. Kunabantu abathathwa uNkulunkulu ababonisa izulu abathathwa iBhayibheli bathathwa umoya ngoba sikuministry kamoya engcwele. uNkulunkulu ubaba wahamba noIsrael bengamboni uNkulunkulu phezulu kwakho konke. Indodana yafika kuIsrael yahlala nabo yasiletha insindiso inabo yasiyahlatshwa inikela ngomzimba. Right? Umoya engcwele yiwo osusebenza oshiyiwe usebenza kuni usebenza ini usebenza ukungcwelisa ibandla nokulidela eqinisweni. Umoya engcwele uNkulunkulu ophelele okhulumayo obonayo okhuzayo oxwayisayo owenza wonke umsebenzi uNkulunkulu awenzayo but ekumuntu. Manje lesifundiso sabaFarisi siyabavala abantu ukuthi bangamlaleli umoya siyamcisha umoya. Angiqhubeke ngikhuluma ngokwesibili okay. Okwesibili ithi yenza abantu bachaze izwi likaNkulunkulu ngokuhlakanipha kwabo. Bayalufunda izwi kodwa bafaka ezwini likaNkulunkulu bafaka ukuhlakanipha balinda umoya. Abamlinda umoya engcwele. Because vele sebemvalile. So bafuna ukuthi entweni mabezoyichaza bafaka ukuhlakanipha ukuthi lento niyibona kanjani. There is why sesinefundo ezihamba ngegama zamasonto namabandla.
esontweni lami kufundisa ukuthi akufundisa ukuthi akusafundiswa into efundiswa umoya alisekho iqiniso likaNkulunkulu emabandleni because umoya engcwele umoya weqiniso uncishiwe indawo kwase kuvulelwa imibono yabantu nokuhlakanipha kwabantu ukuthi abantu makube yibona bachaza into noma ngabe uNkulunkulu uyekhuza into kodwa mengakho sense bantu bayayichitha abantu abanomoya wabafarisi abanesifundo sabafarisi nabasadusi ngoba kufanele into oqala yakhe isense enyameni enkanikweni yethu before kuzothiwa iyiyo yabona indaba okwesithathu ke okwenzayo yenza abantu baphika uJesu bembona uma nje engaveli ngalendlela abafuna ngayo bona bakithi bafarisi abantu abahlala noJesu abasadusa abantu abahlala bembona uJesu bahleli nceko ababekhuluma naye ubuso nobuso kodwa bamphika ukuthi uKristu bembona why akavelanga ngalendlela bona babemlindelanga lo moya wabo ufarisi usenza kanjalo namhlanje bandleni uma nje uJesu engaveli ngalendlela wena ngathini idolize create ngayo emqondweni wakho hayo yamphika ngiyakuzwa uyabona indaba umsebenzi walo moya noma ngabe ukuthi lento ukuthi mhlawumbe isho uJesu Kristu futhi yiyo uJesu Kristu ozembula kuwena but as long as engekho kule picture that you have formulated in your mind lo moya ufarisi uthi mphike noma umbona Inkosi umoya ufarisi lo bese ke lo moya into yenza uphakamisa izinto zabantu ingakho sesinabantu abafundisa ngamabandla athize bathi uma ungekho kulelo bandla awukho ebandleni likaNkulunkulu ingakho sesinabantu abaphakamisa abaprofeti abathize but uma ungamazi umprofeti othize awukho ebandleni likaNkulunkulu uma uyezulwini kodwa indaba yokukholwa nensindisa ayikho ngalokho ingoNkulunkulu ekumuntu umoya engcwele efundisa abantu iqiniso lonke ebatshela intando kaNkulunkulu akhanyela ngihambi kakhulu hamba ngicela ungene ngoba ngisho la ngathi indaba ngifuna ukuthi ihlale kakhulu awungene ngalobufakazi othuze nabo ngibingelela futhi egameni lika Jesu amen Inkohliso Imvubelo Yabafarisi masifunda izwi lenkosi kuIsaiah 2 uthi uIsaiah ngicela nje simbheke Isaiah 2 esakhulumile nje ubaba Khumalo le ndaba ijulile lithi iBhayibheli hambani ngokukamoya khona ningeza ukufeza inkanuko zenyama uJesu uphendula umfarisi uNikodima uthi maningaphenduki nifane nabantwana ningawubona umbuso wezulu udinga ukuzala kabusha ngamanzi nangomoya into uNikodima umfarisi efundisa ayengayazi reason why ayingambulwanga asikho isambulo esiba khona umoya ingcwele engekho ngoba njengoba sakhulumile bakhumalo umoya ingcwele uJesu uNkulunkulu kumuntu ulizwi waye kuNkulunkulu uNkulunkulu uthi uJesu umoya ingcwele sefikile uzoqondisa izwe ngesono ngokulunga nangokwahlulela uthi akayikhuluma kwakhe uthatha kokwami ngizama ukuthini la ngisho abafundi bakaJesu uJesu uthi hambani nilinde eJerusalem nize nenze njani nigcwaliswe ngamandla babe abafundi bakhe impela behamba naye uthi akayikhuluma kwakhe uthatha kokwami ngizama ukuthini la ngisho abafundi bakaJesu uJesu uthi hambani nilinde eJerusalem nize nenze njani nigcwaliswe ngamandla babe abafundi bakhe impela behamba naye ingakho uPeter wazi wamphika waye kuleso simo engena kodwa bathi bagcina sebefela ivangeli ngoba wayesefikile umoya uma izwi lingenamoya uma sachaza nje umzalwane ethi abazali ngifika la befundisa khona ngenqondo zabo leyo nto ilibulela ibandla lenkosi ngoba ngesikhathi ufundisa ngenqondo yakho uzothatha yakhe direction ngoba uNkulunkulu umoya ingcwele akamfuni umuntu ofundisa ngokwenqondo yakhe umoya ingcwele uza nesambulo
yebo umuntu uza nolwazi leso abanye bahamba balilanda eBible school ulwazi yes angisho ukuthi you wrong ba eBible school it's theory yes uma ingcwala kazi ne theory yebo uza nobukhona buka Jesu ngakho wayekhona kubantwana baIsrael bephuma eGibhithe kodwa azange bambone yes lelo litsha baphuza kulo kwakuuye uKristu Jesu yes kodwa abambona ngoba wayengambolwanga yebo lo wavula ulwandle uma uMoses esendleleni uye uJesu yebo lo Jehova bamphika lo Jehova manje abamphikayo bethi phela ngivela lapha ngivela la besithi uJehova kusuJesu igama elithi Jehova lisafanele lisetshenziswe ngoba lalinikezwe abantwana baIsrael kwakuyigama abanikezwe lona thina sinikezwe igama likabani likaJesu yes uma siya kuIsaya uthi nguJehova akekho umunye yebo yini lena yenza ukuthi kuhlukanise kuthiwa igama likaJehova lisasebenzi manje ayikho ezweni umqondo womuntu kanti kube sinamathi umoya ongcwele sinamathisela ezini kodwa ulwazi lwethu lusenza sibone ngenye indlela that's why amabandla kunalama division awakhandwa umoya kaNkuluNkulu ama-division akhandwa yini inyama yethu uma ufunda uGalatians uthi ninga iy'thelo zikamoya zini ukulunga libale bese lithi iy'thelo zenyama zisobala ukwahlukana ukwalana ukulwa yes emabandleni namhlanje sithola ukwalana kubazana sithola ukwalana kunabazana abashumayela ukwalana umuntu esindisiwe yabona nje mina ngangithi uma ungakhonza ebandleni ngaphela ngangikhonza mina ebandleni kwakubalekile kabi ukuthi mangikhuluma ngithi nguDumisani Khanyile yebo ngisindisiwe ngithethela izolo ngikhonzeba ngisebandleni ngoba kwafanele ukuthi ngiveze ukuthi ngisebandleni ngoba ngangithi njengoba ngisebandleni angikho Assemblies angikho eBaptist angikho kuphi ngikuphi kwabaleka ukuthi ngitshele ukuthi ngikuphi uthi usebandleni sebandleni ngoba ngangithi mangilifundizwe ngithi wena ngoba unegama awuye ezulwini ngoba ukhonza eAssemblies ngoba ukhonza eFaith Mission awuye ngoba alikho igama elithi umuntu fanele akhonze eFaith Mission noma akhonze eAssemblies ezweni likaNkuluNkulu sisebenzise lona lelizwi ukuchitha abantwana bakaNkuluNkulu nokuthi laba abasindisiwe bamukela uJesu bagezwa ngegazi likaJesu sithi thina banjani abaye ezulu ngoba banamagama bengifuna okay ukuphazamisa ngiyabona nje ukuthi khona la yakho ngifuna ke kucacela indaba yokuthi usebandleni yeah ukuthi ngoba nami ngangithi mangabe ngizwe umuntu ethi usebandleni kimina nje ngithatha ngokuthi hayi phela amabandla amaningi naye usebandleni ya nje iFree Methodist iwatwatwati usebandleni yini le like cace nje that part ukuthi yini ibandla yeah thina sasithi ibandla ila bazalwane sihlanganyela nabo abanganali igama lebandla abazalwane abasindisiwe yes abangenali igama abalethile balinikeza ibandla okay all right yebo ngena ngisazoqhubeka ngoba umbuzo lovulelekile mhlawumbe ke siye laphana ku Matthew 16 sithole indaba yebandla 16 verse sizoqala nje masingaqala ku 13 babukhanyile verse 13 uJesu esefikile emaphandleni aseCaesarea Philippi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na bathi abanye basho uJohn uMbhaptist abanye basho Eliya abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti okay kancane nje babukhanyile kukhona la siya khona it's a very good question babu Shabang loyibuza because ingqitha ndaba yini ibandla so now there was a question that was asked by Jesus ebabuza ukuthi ubani indodana yomuntu yes lo mbuzo ukuphendulwa kwawo uzozivezela indaba yebandla yeah
uzokuzwa nje mawuphendulwa uya uthi mehamba nabo uJesu Kristu bese mawuphendula lo mbuzo bese ulinka ncama shi nendaba yebandla uyayibona indaba so bengifuna nje icacele ukuthi izovela indaba yebandla ukuthi ibandla liyini futhi lakheka kanjani uma silifunda kahle leli lizwe so uJesu Kristu wakhathazeka ke lana ubuza abafundi iyo le ndaba besikhuluma ngayo le kusuka kule kubaFarisi nakubaSadusi la bawona khona ukuthi kadani niqwaye noma bhekana niqwaye imvubelo yabafarisi nabakhunja so iyayibona ke manje sizovela la indaba yabo abangathini isifundo saba Farisi nabaSadusi abakhipha abazalwane emabandleni noma ebandleni likaNkuluNkulu egameni lamagama so lento esiqwayisa kodwa ke sizwe ningayikhulumeli kakhulu yaba Khanyile 14 bathi abanye basho uJohn Baptist abanye basho Eliya abanye basho Jeremiah okay abantu abafundi bakhe ngathi abantu abafundi baphendula ngezinto ezisho abantu uJesu bebengamazi thina babu ushabangi sesiyenza ibelula indaba kaJesu Kristu nani satshelwa ngesikhathi sika Jesu bebemphika uthi uKristu bebengamazi uthi uKristu uzoyibona vela because the biggest dispute and confrontation ababebhekene naye abapostoli kwakufakaza ukuthi uJesu lo unguye uKristu babengalweli ukuthi ungathini ukuthi uJesu yini babelwela ukuthi abanye babethi laba babelwana babethi uJesu akasu uKristu abapostoli befakaza ukuthi uJesu lo nguye uKristu thina sesikubiza kubelwe sithi Jesus Christ that is why lenda si understand ukuthi isho ukuthini ungeke ukuthi uJesu uKristu ungathi uNkulunkulu ngoba yabona le thina sesayenza isenini indaba kaKristu kuJesu but Jesu Christ kubapostoli ize ngerevelation yila ibandle lakhelwa khona phezukwa le term Christ ayakhelwa phezukwa term Jesus sokuveza lokho ngoba le term babeyazwa uJesu kodwa kwakunento ababengayazi ngaye the term Christ and isho into ethize but ake sizweke 15 abanye okay noma omunye wabaprofeti wathi kubo mina ke nithi ngingubani na umbuzo ubuyisa ngakubona uthi okay ngiyabezwa bathini ninani because kwakubalekile ukuthi bamazi mabezohamba naye kuthi ubani yebo Khanyile wathi ke nina ke nithi ngingubani na uSimon Petro waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkuluNkulu ophilayo uyayizwa ke manje indaba wena unguKristu indodana kaNkuluNkulu njani ophilayo akathi uJesu yabo seyayiveza lento ukuthi wena unguye uKristu the moment eveza lento ukuthi unguye uKristu kukhona into eyenzakalayo spiritually futhi kukhona into esizoqalwa manje uJesu Kristu ezo-operate nabo ngenye indlela because sekuvezwe the last number yemfihlakalo ngaye ngoba uKristu wayesho ukuthi uNkulunkulu ozobe senyameni uJehova ozobe ehle emazulwini ezosindisa abantu ewumuntu so isivumo sika Peter sokuthi asho lokho kwase kukhuluma ngenye transformation yayisizokwenzeka enifaka ukuqalwa kwebandla ibandla liqalwa ngabapostoli ngokuzwa abantu abaningi bethi ibandla laqala kwizenzo ibandla liqala ngakwizenzo Jesu Kristu akafanga kwizenzo Jesu Kristu yena uqale washumayela ivangeli uma elishumayela uJesu Kristu ivangeli wayeqala ibandla aqalanga kwizenzo wakhuluma enye indaba ke impela yibo la benesifunda sabaFarisi ngoba befuna ukuthi bafunde iBhayibheli ukuze support lezi zinto zabo ibandla aqalanga kwizenzo ibandla aqalwa ngabapostoli ngeke umpostoli waba nebandla asinalo ibandla laqalwa uJohn asinalo ibandla laqalwa uPeter asinalo ibandla laqalwa uPaul sinebandla elaqalwa nguJesu Kristu that is why kuthiwa ibandla umzimba kaJesu hayi igroup yaqalwa yashunyezwa abapostoli ibandla lomzimba so the moment uJesu Kristu ethatha umzimba wenyama ehle ezulwini ezothatha umzimba waseqalwa ibandla njengalokho kwakulaliswa uAdam kukhishwa uEve ibandla laphuma emzimbeni kabani noma uEve waphuma emzimbeni kabani kaAdam nebandla livela emzimbeni kabani kaJesu liyiwo futhi ngoba uma uEve engakenziwa wayekhona phela ekubani ekuAdam so that is why kuthiwa laba babili bayenjani
bazoba nyamanye because vele bebeyiyo nyamanye kwasekuqaleni nebandla lidesignwe kanjalo futhi lento esitshela ncamasho ukuthi uJesu Kristu waseNazareth uye yedwa uNkulunkulu nomsindisi ngqo wonke lamanye amabandla khona ayadlala because ipattern yensindiso isithatha isibuyisele kuGenesis kuAdam noEve ipattern yensindiso ipattern yensindiso because ingekaNkulunkulu ayina disorder ayina confusion amen asingaqhubeka ngifuna ungena bokukhanya okay ngiqathele la ngaqhubeka nalencwadi verse 16 uSamuel Mphetho waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ngifuna silalele uJesu Kristu uzothini ngalento eshow Peter okay 17 verse 17 uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simoni kaJona ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho kodwa ubaba osezulwini okay now uPeter wayesemhlabeni ekhuluma le ndaba uJesu uthi lokhu kwambulo ubaba osezulwini ngabe uPeter wahamba wayezulwini cha wafika walalela uNkulunkulu kwenze njani kwehla uNkulunkulu wezezulwini wezemhlabeni amini wafika watshela uPeter wathi hey Peter loyo uKristu indodana yami kwenzakalani la khonto yenzeka kwezikamoya yini eyenzeka kufanele sichaze uzabazana ba-understand ngoba nansi indaba lapha ikhona masikhuluma ngebandla ibandla abantwana bakaNkulunkulu abazelwe ngomoya abantwana bakaNkulunkulu abaphila kumoya abantwana bakaNkulunkulu umoya kaNkulunkulu ophila kubo nanisekho enyameni nina uma umoya kaNkulunkulu ekini ehlala kini ningabakhe uNkulunkulu as many as are led by the spirit of God those are the sons and daughters of uma umoya kaNkulunkulu engekho kuwe awukho kumoya futhi awusiye owakhe uKristu uma umoya kaNkulunkulu engekho kuwe awusiye umntwana kaNkulunkulu so into eyenzakalayo la ile umoya kaNkulunkulu wakhuluma kuPeter Yesu Jesu ethi ubaba osezulwini uyombulele lento kumbula umoya uKristu wambulwa umoya indaba yensindiso nebandla ihamba ngesambulo sikamoya izwi ukuze silizwe sibe yibandla sifinyelele kuphelisweni sifinyelele eqinisweni kufanele sibe nomoya kaNkulunkulu oyingcwele asebenze kithi yini ke ibandla angayiphenduli ibandla abantwana bakaNkulunkulu abazelwe ngomoya kaNkulunkulu bonke abamemukela abakholwa egameni lakhe wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu bengasazalwanga ngagazi ngantando yendoda neyenyama bezelwe nguye uNkulunkulu okuzelwe inyama kuyinyama nginyama mina ngizalwe ukhumalo inyama ndezwa ungibona ubona isiqu sami kodwa kunomunye umuntu ozelwe ngokukamoya esezalwa uNkulunkulu under the dispensation ye grace nensindiso yilapho khona uNkulunkulu esezala khona abantu ebazala ezamadodana oqala uNkulunkulu umuntu wamdala owesibili akamdalanga wamzala Jesu Kristu ufike emhlabeni ngokuzalwa uAdam wesibili uAdam ufike emhlabeni ngokudalwa uAdam wokuqala umuntu wokuqala na kanjalo kabantwana bakaNkulunkulu abazoba after pattern kaJesu bazozalwa njengalokhu uJesu azalwa now lithini ke leli verse asilifunde bokukhanyisa obuya kuleli kuJohn lapha kuJohn 1 11 and 12 weza kokwakhe abakhe abamamukelanga 13 and 12 and 13 okay kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu umuntu uphiwa amandla ukuthi abe ngumntwana kaNkulunkulu ngokumukela uJesu hayi ngokukhonza ebandleni elithile alright bonke abamamukelayo umuntu uthola igunya neauthority ukuthi kuthiwa lo ungumntwana kaNkulunkulu ngokumukela uJesu kuthiwa bonke abamemukela ubani uJesu hayi bandla ethiza abakhonza ebandleni elithize abemukela uJesu nali bandla lalifonywa khona lifonywa ngokumukela uJesu wonke umuntu omukelayo wethu se-Assemblies of God wethu se-Faith Mission and fanele sikuchaze ukuthi ukumukela uJesu kusho ukuthini ngoba namhlanje fanele masikhuluma izinto sichaze ngendlela esiblindwe ngakhona ngoba ukumukela uJesu fanele kuchaze ukuthi kusho ukuthini akusho ukuhamba umemeza ukuthi ngikhetha uJesu njengenkosi nomsindi kodwa imisebenzi bengachazi lokho so lithizwe ke bonke laba bamukela wabapha amandla ukuthi babe yini
abantwana kaNkulunkulu injalo indaba abakholwa egameni lakhe abazalwa ngagazi nanyama kodwa abazalwa uNkulunkulu ngifunda verse 13 yeah I think u13 yeah abangazalwa ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa abazalwa nguNkulunkulu labo abasazalwa ngagazi abasazalwa ngantando yendoda nenyama asinalele amazwi okugcinana bayazalwa bazalwa nguNkulunkulu okuzelwe umoya kumoya okuzelwe inyama kunyama thina sivukelwa abantu abanomoya wabafarisi abanemvubelo abafarisi abafundisi bangalizwa bazoconfuse abantwana bakaNkulunkulu asebezelwe nguNkulunkulu owenza lo msebenzi wokuzala kusiya befundisi uNkulunkulu oyizalela yena akwazi ukuzothi umuntu esezalwe uNkulunkulu uzompika untasi umntwana kaNkulunkulu ubani ngempela ubani ibandla likhandeka ngokuthi umuntu amukele uJesu imisebenzi ibisifakaza ukuthi lo muntu uzelwe uNkulunkulu yes but asikho lapha sisakhuluma indaba asibuyele ngale bakukhanyela ngathi ngifuna ungena yini ngoba ngifuna ukuthi ivele lapha bese ke ngiyabuza kumethu besikuphi besuvesi bani bese ku17 uJesu waphendula wathi ubusisiwe wena Simon kaJona ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho kodwa ubaba osezulwini yes ubaba osezulwini njani okungimbulela ukuthi mina nginguKristu so indaba kaJesu yambulwa zalwa uNkulunkulu there is why sinabantu abafunda iBhayibheli kodwa bamphika ukuthi uJesu Kristu umsindisi bakhona abanye abasindisi bakhona oShembe bayafana nabo noJesu because abambulelwe fanele kufika umoya kumuntu hayi noma imuphi umoya fanele sichaze nalo fanele kufika umoya oyingcwele umoya kaNkulunkulu umoya weqiniso uyena ombula indaba kaJesu engekho umoya oyingcwele ayimbuli indaba kaJesu yebo ngaqhubeka nami ke ngithi kuwe wena onguPetro phezu kwaleli dwala ngakulakha ibandla lami amasango eHades awayikulahlula okay uPeter bebizwa ngokuthiwa uSimon yes uma uNkulunkulu emsebenzisa ukuthi aleklethe isambulo uJesu Kristu umshintsha igama uthi now when you are Peter meaning or means the rock bese thi phezu kwaleli dwala indaba kaPeter nokudwala linked to irevelation ayimanga nje ukuthi uPeter uyamthanda uJesu linked upon irevelation ukuthi uNkulunkulu usebenzise wena ukuthi kuvezwe ukuthi mina ngingubani there was a lokhunjane paradigm shift that moment uJesu Kristu embulwa uNkulunkulu ngoPeter there was a paradigm shift in the spirit esezokwenzeka manje nangendlela asezokhuluma ngayo uJesu nabafundi bakhe ayisezofana nasekuqaleni kodwa sizoyizwa ngoba sekukhona into asezoyikhuluma manje abe specific abe clear abe transparent manje because sekunale information abayaziyo nakumzalwane kuba njalo uma kukwafika umoya oyingcwele umuntu esezelwe kuba ne paradigm shift ngendlela abuka ngayo izinto la emhlabeni nasezulwini there is why manje sekhona ukuthi umuntu othandaza bengathandazi umuntu okosethe nogwanga athi ngiyawuyeka angisazwisisi because there is a paradigm shift ngezathu sekunale revelation ukuthi uJesu ngubani lo abezwe nje kukhulunywa ngakuthiwa Jesus seyamazi manje ngoba sembuliwe umoya ngicela nje uqhubeka uqedele babukhanyile ngazi ngikhuluma kakhulu ngoba sigayide isikhathi nami ke ngithi kuwe unguPetro phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHades awayikulahlula okay usisiphelile okay ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu okay ngicela simi nje la khona phezu kwaleli dwala ngiyakulakha hayi Peter uzolakha ibandla lami hayi John uzokulakha ibandla lami hayi umprofeti umfundisi uzokulakha ibandla lami hayi bazalwane nizokulakha ibandla lami mina Jesu Kristu mina ozokwakha ibandla ibandla lakhiwa abafundisi ibandla lakhiwa uJesu noma ningaqoqa nibe iquqaba labantu nizisho nithi nina niyibandla alakhiwa kanjalo ibandla nizisho nithi nina niyibandla ngoba ninalo igama alakhiwa umoya womfarisi lo imvubelo yobufarisi nobusadusi leyo okuyisifundo samanga nesiconfuse abantu ibandla lakhiwa uJesu ngokuba ibandla umzimba so lo mzimba uthatha uJesu ehlana wayehla nebandla njengalokho lo mzimba ayenawo uAdam ngoba umzimba unoEve so umehla ephethe umzimba wayelethe ibandla sezoqala ibandla asizwe ukuthi maye seqhubeka ukuthi khona inkulumo seyikhuluma ke manje lapha futhi from that time yebo
phezu kwalelidwala ngiyakulakha ibandla lami amasangihayidisa ayakulahlula ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu oyakukubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini naloko oyakukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe nasezulwini khona wabayala abafundi bakhe uba bangatsheli umuntu ukuthi nguye onguKristu. Ngiyaqhubeka 21 kusukela ngaso sikhathi uJesu waqala ukubonisa abafundi bakhe ukuba umelwe ukuya eJerusalem ahlushwe ngokuningi ngamalunga nangabapristi abakhulu nababhali abulawe kepha avuswe ngosuku lesithathu. Cela sime nje kancane la. Elalela amazwi athi kusukela ngaleso sikhathi. So there was a time uJesu Kristu engayikhulumi le ndaba. Kodwa sebethi manje kusukela ngaleso sikhathi siphi lesikhathi? Isikhathi after i-revelation ukuthi unguye uKristu. Lesithi kusukela ngaso ke leso sikhathi sekwaba nokushintsha ngendlela akhuluma ngabo. Kwabe sekuba nezinto abatshela zona abengabatsheli zona. Why? Bengakambulwa kuba ukuthi ungubani noma engabatshela because this revelation engakafiki bebengeke bayizwe le nto. Kodwa manje because sebenayo revelation ukuthi unguKristu seyakhona ubatshela ngoba seniyaqonda ukuthi ngubani. Nansi purpose yokuza kwami emhlabeni uthi kufanele ngeJerusalem ngihlushwe ngamalunga ngishawe nesuku lesithathu ngivuke. So ipurpose kaKristu leyo mayiqhubeka lencwadi yasho ukuthi uPeter wamthatha wamuse mbukele eceleni wamrebuke uyamxosha uJesu Kristu ukuthi suka Sathana ngani ufuna ukufunda abakhanye besuku yakule ufuna ke yona qhubeka la ngiyaqhubeka verse 22 uPetro wayesemthatha waqala ukumkhuza wathi Musa Nkosi lokho akusoze kwenziwa kuwe. Yena waphendula wathi kuPetro buyela emuva kwami Sathana uyisikhubekiso kimi ngokuba awuqondi kaNkulunkulu kepha okwabantu. Le ndaba ngendlela ejule ngakhona number 1 into ezivezela yona la umuntu ongathini uSathana ngibe kanje uSathane akayiqondi izinto zikaNkulunkulu akayiqondi izinto zikamoya. That is why lo moya ubufarisi lo imvubelo yabafarisi yabakhipha abantu entweni zikamoya because le mvubelo esifuna silinked nenkohliso isifundo sika Sathana. So siyabavala abantu entweni zikaNkulunkulu bese sisondeza abantu entweni zenyama. Uthi uJesu Kristu suka phambi kwami Sathana ngokuba awuyiqondi izinto zikaNkulunkulu. You are not mindful of the things of God. Your mind is not full of the things of God, but you are mindful of the things of men. That is why imvubelo yabafarisi ifuna ukufundisa abantu kakhulu ngezinto zabantu hayi ngezinto zikaNkulunkulu. So we have to be very very careful. Ibandla alichazwa ngendlela yayo union building nako Pitori ukuthi umuntu uregister Pitori register ngePitori izinto zabantu lezo. Uzochaza ibandla bheka ukuzalwa ingena kumoya kumele umoya akusebenzise. That's how you explain ibandla. So ingakho uthi uJesu Kristu get behind me Satan because into enzo Peter yila Peter was now trying to stop but he was very polite trying abone into yon trying to stop the mission kaKristu. uKristu kwakumela afe uma engafanga ayengeke lifezeke isu likaNkulunkulu. So ngifuna ukuthini ke la isu likaNkulunkulu alahambi ngobumnandi alahambi isu likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unenhlelo ezinhle ngawe bese lezo nhlelo ezinto sikhuma ngobumnandi uzokuthengela imoto. uJesu Kristu la uthi fanele ngiyobulawa nqoshayo right uPeter uthi akufanele kwenzeke lokuthi uJesu Kristu utshela uPeter wena uSathane mawumelene nesu kaNkulunkulu elethi ibhlungu ezokwenzeka kuyena but kumele yenze ngoba iluhlelo likaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu baye understand leyo nto. Bengizoqhubeka ngithi kulwa kodwa ngifuna ukuvala ngoba bukhayile safuna aqhubeke la begcine khona ibandla uyisho ngiyazi khona awuzoyifuna ukuyisho olofuna ukuyiqhubeka awuqedele qhubeka ibandla nceko likaNkulunkulu awulibheki ngamagama futhi awulibheki ngokuthi umzalwane ngathini wasindise kuphi lonto le sibheka umzalwane ngesifundo sibheka umzalwane ngokuthi uyamphakamisha yena uJesu onawo yini umoya ongcwele. Manje into eyinkinga kulento nawo yini umoya ongcwele ngoba izinto zikamoya iqondwa ngomoya. Uma ngizoza kuwe mina nginomoya ongcwele unonginawo angeke sizwane
because ukuze ungi-understand efana kube nomoya ngabe izinto engizoyikhuluma mina ngikumoya ngikuzizwa noba ukho kumoya so that's why kunale nkinga there is why even abafarisi nabasadusi nojesu babengaclick because ujesu Christ was the Holy Spirit on earth right bona babehamba ngalokho so every time bekhuluma kwakuclash because ukhuluma into zikamoya basenyameni mlalele mayikhuluma noNicodemus uze uthi mayikhuluma nawo mangichaza izinto ngenze example ngezinto zemvelo nezenyama uma ngafakaza ngezinto zasezulwini uyomizwa kanjani mayithi umoya phephetha la uthanda khona uNicodemus wayehlula understand ukuzalwa kabusha that's why confused ukuthi manje ngenze njani ngoba sifuna sikama aye ngoba indaba kamoya kwadinga ukuthi ayichaze uJesu noma eseyichazile waphuma confused kakhulu lapha uNicodemus kodwa lento ayekhuluma uJesu was a spiritual matter indaba yebandla is a spiritual matter ngeke ulithole ibandla uzamhlakanipha ukuthi uzobheka icertificate uzobheka amagama uzobheka in alitholakala lapha ibandla likumoya hayi cha uyichazile asikuphazamisile babukhanyile baqhubeka iqiniso ngempela ngoba lithi iBhayibheli umuntu maye ku Christ uJesu bayisidalo esisha bese lithi asayi kumazi ngokwenyama bese uChrist noma sasimazi uJesu noma sasimazi kodwa manje asamazi uJesu emva kokuvuka kwakhe uthi kuMaria ningangithinta ngingakayi kubaba uJesu mayevuka ethuneni uthi faka izandla la yimi loyo ngizama ukuthi indaba kaJesu indaba ejulile njengoba eyichaza umzalwane ethi ibandla mawufuna ukubheka ibandla bheka ukudalwa komuntu uAdam noEva uEva ephuma ohlangothi ephuma ubahambo luka Adam uChrist nebandla thina siphuma enxebeni sizalwe ngokukamoya sizalwa bonke abamamukela waba abantu babe abazalwa ngegazi nenyama sizalwa uNkulunkulu angeke ngisho kanje sithi umuntu okaNkulunkulu kodwa umuntu uzalwa umuntu uJesu wazala uMaria kodwa waye uNkulunkulu wanikwa igama walalishiwe igama ezulu ngoba ayekhona amagama ayengethiwa wona kodwa ngoba waye uNkulunkulu ingilosi yamtshela uMaria beno Joseph ukuthi ngizomqamba igama nethi uJesu ngoba uyozosindisa abantu bakhe ezoneni zabo namhlanje sikhuluma ukuthi sinomphefumulo ukuphila uNkulunkulu sipha umphefumulo okuphila ophuma ukuthi baphila uNkulunkulu amphefumulela umphefumulo umoya okuphila umuntu ukuthi aphile siphila ngalowo moya kodwa sizalwa wena Jehova wangazi isifini sikama ngiphuma ngoka uNkulunkulu bafike bangethe bathi nguDumisani sengitshintshile yini ukuba uNkulunkulu ngawona bathi nguDumisani akashintshe isizathu ukuthi ngizwe ngoDumisani ukuthi bafuna ukungazi lithi iBhayibheli uJesu mayezala kwakubalwa ingane kwakubalwa abantu lapha eBethlehem ngaphosisi kwakubalwa abantu bebalwa ubani uNkulunkulu bebalwa abantu kukhona izinto ibandla lika Christ lihamba emhlabeni asiphili siphila ngokwenyama kodwa sikumoya lithi iBhayibheli nale ngcebo sinayo kuphi etsheni zobumba singabantwana bakaNkulunkulu sikhonze emabandleni namagama akekho umuntu ongasiphuca lokho esamukeliswa kona ubani uJesu Christ thina sasiphuca ke leyo nto sishumayela ivangeli labafarisi ivangeli lenyama ivangeli lokucabanga elihamba nemicabango yethu elingabheki intando kaNkulunkulu elingahambi ngokukamoya sifunda iBhayibheli ngokwenyama ngicela ukufunda verse Isaiah chapter 2 into abayibonayo Isaiah indodana kaAmose ngoJuda neJerusalem kuyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqinise esiqongweni sezintaba iphakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona abantu abaningi bayakhamba bathi uzani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyawusifundisa izindlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho yakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalem sasitsebenza kakhulu leli verse
Oh, kodwa sasingalizwi ukuthi lithini. Haleluya. Yebo. Lithi ensukwini zayintaba kaJehova uyoqinisa isiqongweni seyintaba thina sasithi uyoqinisa thina lithi intaba yendlu kaJehova uyoqinisa isiqongweni seyintaba. Bese siyigroupa nebandla lendaba. Oh, Kanti indaba kamoya eza ivela kuNkulunkulu. Fana nalena ethi kuba khona umendo nendlela uthi indlela obungcwele ongcwele akayikhamba ngathi nasikhomba ibandla. yes. Kanti ibandla abantu abasindiswa indlela obungcwele umuntu mayephila ngobungcwele usebandleni lika Kristu egcwalisiwe ngomoya ingcwele. Umuntu noma kukhona abantu abasebandleni leli ekuthiwa yibandla namhlanje. Yes. Kodwa bamazi uJesu. Benza izinto uNkulunkulu angahambisani nazo abagcwalisiwe ngomoya ingcwele. Yes. Kodwa basebandleni. Yebo. Ibandla ali ngokuthi usendaweni engenagama. Liya ngokuthi umamukele yini uJesu njengenkosi nomsindisi. Yes. Umamukele yini uJesu, uyazana yini noJesu umntwana kaNkulunkulu ungcwele na phambi kobuso bakhe. Ngoba ukukholwa makungenamsebenzi kufile ngokwakho. Yebo. Manje leli verse elithi intaba kaJehova yoqinisa isiqongo seyintaba iphakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Abantu abaningi bakuthamba bayakhamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaJehova uyakusifundisa izindlela zakhe. Sasiyona sasisebenzisa yabona manje ukusebenzisa izwi laNkulunkulu ungaqondi ukuthi lichaza ukuthini. Akusilo ihlazo. Yes. Ukusho phambi kwabantu ukuthi hayi ngathi ngiyazi kodwa ngangingazi. Ingane sasihamba ezonweni. Phela leli zwi laNkulunkulu lithi iBhayibheli kwaba kuhle uNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo. Yebo. Lithi uNkulunkulu wakufihla lokho abanjani? Kwabahlakaniphileyo. Wakwambulela ini? Iwula. Yes. So izwi laNkulunkulu lokuhlakanipha kwakhe alisiwa ukuhlakanipha kwethu. Sathatha izwi laNkulunkulu salenza laba ukuhlakanipha kwethu. Sakhuluma ngokuhlakanipha kwethu, sakhuluma ngolwazi lwethu. Saliyeka likaNkulunkulu. Oh yes. Uma uqhubeka bakhuluma. Yeah, no, sisabonga kakhulu. Angabe ngibabusho ngifuna ungena mina nombuzo. Hayi angabi nawo. Yeah. No, indaba yethu nje lapha ikhona kakhulu isekutheni ibandla likaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu. Yes. Kunezinto abazobonakala ngazo. Number 1 bazomphakamisa uJesu. Yes. Critically very important bazoba nomoya ongcwele which is the mark. Yebo. Izinto zakamoya ngeke bayichithe. Yes. Lezi ifundo zabantu abahamba ngezifundo zabaFarisi, Imvubelo Yabafarisi. Ziningi izinto asebeyichithe ezweni likaNkulunkulu ukuze basekele lento yabo ebizwa ngokuthiwa yibandla. Sebeyasho nje futhi ngokukhululeka nobuso obungenamahloni. Bathi ungafakaza uthini ngomkhumbi kaNoah. Bakithi. Akusizwe, bathi akusizwe likaKristu lelo. Bathi ungafakaza uthini ngoDavid ebulala uGoliath. Ungafakaza uthini ungamshumayeza uthini umuntu ngokungena kaMeshach noShadrach noAbednego esithandweni somlilo. Ngoba indaba nje. Why abanawo umoya ongcwele? Yes. uJesu Kristu mayekhuluma uthi abaprofeti nomthetho ufakaza ngaye. So zonke izinto zonke izinto ezikhona ezwini likaNkulunkulu zikhomba kuKristu. Yes. Zonke izinto ezikhona ezwini likaNkulunkulu ziwubufakazi zalo Jesu esikhuluma ngaye. Ziphakamisa uJesu. Yes. uDavid ebulala uGoliath uphakamisa uJesu ngoba kasho ukuthi ngiza nokuhlakanipha nokuchule bami. Wathi ngiza negama likaJehova. Lo Jehova ekhuluma ngaye uJesu. Right? Owayezokuza azosindisa abantu esowayemalaki ekhuluma ukuthi uJehova usazokuza emhlabeni and phambi kwakhe kokuhamba ubani umprofeti uEli. uJesu lo mprofeti uEli ubani? uJohn uMbaptist. So ukhomba yena uJesu njengoJehova ezofika ngoba uJohn azofaza ngoJesu. So asinakuyibalekela. uIsaya ekhuluma njengoba eshilo baba ukhanyile. Ukhuluma ukuthi uJehova munye. Mhlamba ke sithi kancane lapha kuIzafu ukuze sisupport. Izafu 44. Sobuya nje ke. Ngoba kufanele abazalwane bayazi lento.
verse 6 Jehova yedwa unguNkulunkulu. bangako Jehova uyedwa uthi unjani uNkulunkulu. okay mangabe uJesu akasuJehova then akasuNkulunkulu akuphinda ihloko abukhanyile uJehova yedwa unguNkulunkulu. okay uma uzothi uJesu akasuJehova akakwazi ukungena beUnkulunkulu ngoba lithi uJehova yedwa Yes. unguNkulunkulu ngeke sithi uJesu uNkulunkulu kodwa akasuJehova ngoba umbhalo ephika leso sifundo lithi izwi la uJehova yedwa unguNkulunkulu yedwa there is why sinesifundo esithi la ezweni munye uNkulunkulu Yes. abababili awunayo uJesu uNkulunkulu awunayo umoya ongcwele uNkulunkulu awunayo uFather uNkulunkulu sino uNkulunkulu munye ubaba oyindodana omoya ongcwele kodwa munye lowo uNkulunkulu unguJehova wonke right asizwe lapha ku verse 6 uzoyizwa nje kahle ukuthi ichaza kahle Usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli. okay mangaka amakhosi kaIsrael uJesu Kristu yini Uyinkosi yakwa Israel. so uma ngabe ke ukuthi uJehova naye uyinkosi kaIsrael enakasuJesu then sinamakhosi amabili kaIsrael Kuyaphambana manje. yabona ke manje yasichitha kodwa lencwadi ithi ke lena usho kanje uJehova inkosi kaIsrael noJesu uthi yena uyinkosi kaIsrael akagcini futhi uJesu uthi ngokuthi uyinkosi kaIsrael uthi yena uyinkosi yawo wonke amakhosi so ayikho inkosi engaphezulu kaJesu Yes. leni sinika isithombe sokuthi uJesu uye uJehova Yebo. okay asizwe ukuthi ithini Cacile. Usho kanje uJehova inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe. uJehova Sebawothi. yeah Uthi ngiyoqala ngokugcina. Okay. Phandle kwami akakho uNkulunkulu. hey wemadoda akakazi uJesu Kristu athi Cha iyayiveza nje ngendlela kamnandi iqhubeka nayo. uyazana uthini uthi ngokuqala ngokugcina akakaze yena uJesu ku Revelation ayasho time the first and the last and the end Uyasho. so wayesho izinto zikaJehova engasuJehova zifuna ukwenzani nje sifuthi umqambi manga noma uya imposter Ngathi ya imposter manje. yabona indaba imposter because uJehova Yes. izwi uqhubeka ithini lencwadi ithi ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu Ngaphandle akakho uNkulunkulu. uma sizothi uJesu uNkulunkulu akasuJehova uNkulunkulu ovelaphi ngokuthi uJehova la ngaphandle kwakhe akekho uNkulunkulu phela kufanele sichaze ukuthi sisho kanjani so ibuyela kuphi lezi izifundo ubaba Khanyile afakaza ngazo ababefundisa ngazo kwakuyizifundo zemvubelo yabafarisi NamaSadusi imfundiso zenkohliso imfundiso zenqondo yabantu lezi izifundiso ezithi uNkulunkulu angafa yini nansi ke indaba ivezwa ubaba Khanyile ubaba Khanyile uthi uJesu mayevuka ethuneni uthi kuMaria ungangithinta ngikayi kubaba yabadida abantu basala abantu enyameni into eshaya abantu ukuthi uJesu was 100% God but at the same time 100% human being uma uJesu Kristu efe esiphambanweni uthuma wami ngiyobeka esandleni sakho baba Yep. right kodwa umzimba wakho uhlala kuphi ethuneni azange uye phela umzimba le Wayithuneni. owabuya wazovuswa kwavuswa abantu Kwavuswa futhi wona umzimba osethuneni. wavusa umoya ubani wavusa umoya nomzimba Umzimba wafa. umzimba wafa there is why ethi ngomzimba ngayi kuba umzimba ongakaveli umoya wasuyile Yes. right kodwa umzimba ungakayi kwakusamele ukuthi umzimba uye waye lo mzimba lo kwakufanele uthuye phela umzimba wanikelwa insindiso ivela ngomzimba right there is why umzimba kaJesu uyibandla la ngoba ibandla yile lishumayela insindiso eliyisekelo nani nene bathi nensika yeqiniso umzimba wakhe ibandla lakhe lo mzimba uJesu Kristu ayena wawumela ibandla awumele mina nawe uma umuntu ethi uyakholwa kuJesu lo muntu uyathatha ufaka kuloya mzimba ehla ngawo hayi ukuthi si separate ezulwini kubonakala umzimba kodwa lo mzimba yithi ngoba umuntu uyaqala uyasindiswa uyakuthatha uNkulunkulu akufake kulo mzimba ingaleyo ndlela enjalo uNkulunkulu abesethi ushabanga ungcwele hayi ngoba ungcwele ngoba ubheka umzimba Yes. lo so lo mzimba kwakusafanele ukuthi uyovela ngale yiwo ke lo akhuluma ngawo ukuthi
angikayi kubaba Yebo. uyiwo lo mzimba obiza uNkulunkulu ngobaba ngoba lo mzimba wazalwa yayizwa le ndaba Yes. kodwa umoya uthi kuNkulunkulu baba Yes. ngoba uhuye uNkulunkulu Yes. mina nobaba simunye ubone mina ubona ubaba umoya okhuluma lapho Yes. ukhuluma ukwenye level manje kumoya kodwa umzimba ungeni lapho ngoba umzimba uzaliwe Yes. umzimba wenyama yiwo ke lo mzimba elithizwe kaNkulunkulu kumaHebheru mangaphosisi u5 lapha ku verse 7 lithi esephelelisiwe uJesu Yes. wenziwa isisusa sensindiso yaphakade okwakumele apheleliswe umzimba khumbula phela imission kaJesu uJesu Kristu wayezokhipha ezoxosha isona enyameni ingakho athatha inyama Yes. kwase kuthi uNkulunkulu emsebenzini ngathini wenza umsebenzi obuNkulunkulu enyameni eyayi kwakumzimba wakhe uthe ungapheleliswa lo msebenzi kwase kuba ukuqala kwensindiso ibandla livela lapho aliveli kulokhunjani kwezenzo livela kulomzimba athi uJesu Kristu abathani lesi sinkwa sinjengomzimba wami onjani ohleshulelwe nina Yes. kunikela umzimba igazi livela emzimbeni Yeah. nensindiso ivela emzimbeni insindiso yasuswa ngalo mzimba lo mzimba omncane siqhunyaniswa noNkulunkulu ngomzimba kaJesu uNkulunkulu wa provide umzimba Yes. wakhe waba inyama wayesethi bonke abantu abakholwa kuJesu sebeyoba ngabantwana bazalwe uJesu Kristu banika igunya so uNkulunkulu ezohlangana nomuntu uhlangana nomuntu kulomzimba Yes. awu provide Hey. manje muphi lo mzimba usezulwini lo mzimba wayezulwini lo wayinyama wayezulwini uyinyama kodwa ekhazimulisiwe Yes. angivale kanjena ngibuyisele kwakhanye okay ufuna kwakhanye lezulwini kunenyama kodwa ekhazimulisiwe uNkulunkulu ezulwini usebenza umsebenzi egcoba exosha isona enyameni ezulwini kodwa lo msebenzi wenzeka emhlabeni ngoba inyama esemhlabeni so wathatha inyama wayikhazimulisa sezoyifaka ezulwini ngoba inyama negazi ayikudli ini umbuso fanele ikhazimulise uthe mase uyifakile lo nyama ezulwini bese lapha ezulwini wenza umsebenzi wasemhlabeni kodwa esezulwini ngoba sekunenyama esezulwini emele inyama esemhlabeni there is why uphenduka emhlabeni kodwa ezulwini kubonakala kuthiwa nangu Khanyile ezulwini njengalokhu namukela uJesu hambani nibhekile kuphi nakano kwaphezulu lapho uKristu ekhona ngoba nina nafa ukuphila kwenu kuphi fihliwe kanye kufihliwe kunye naye kuphi enyameni noma emzimbeni ezulwini kufihliwe kuKristu indodana yomuntu yebo ngoba kuyathatha ukuphila kwakho emhlabeni kuyofakwa lapha kuloya mzimba ngoba loya mzimba umela abantu kuNkulunkulu yila uNkulunkulu nabantu behlangana khona nali ibandla nali ibandla yinto kamoya Ngavela ibandla leqiniso nali ibandla hayi local church hayi local church yebo Khanyile ufuna ungena ibandla li-universal manje mina ngangilazi ukuthi yila ngikhonza khona yilibandla lelo ibandla aliveli kimi livela kuKristu abazalwa kabusha Yes. umhlaba wonke laba bathi uJesu inkosi Yes. nomsindisi Inkohliso abafarisi NamaSadusi uJesu abambona ngekhona lento ithe mayingena kubazalwane bayishintsha kukhona lo ubu-right esasinabo kodwa si-wrong sasifana amaXhosa athi angiphika ngivumi uzothi wenzani lo muntu Uyaconfuse nje phika ngivumi yes kunabazalwane namhlanje aba confused ukuthi bawobani abangazi yes abanye bazazi ukuthi ba ama-assemblies akekho umuntu oyi-assemblies akekho umuntu ombaptist bonke kukhona abantwana baNkulunkulu ngoba kaza uJesu bonke abamamukela abaphamanda ukuthi babe yini hayi ababi ama-assemblies babe yini igama lama-assemblies inhlangano leya lapha register administration yakhona nothing to do ngomuntu yes that's why uJesu uNkulunkulu uAlpha noOmega bathi abafarisi manje awusho uJesu sifanele nikhokha intela ngokwabani umhlaba wadala ngoJesu konke kwavela ngoJesu yes wenza njani uJesu Thenekelo kaKhesari kuKhesari hambone lapha ngikhipha into ayilento vula umlomo wenhlanzi ngikhipha udare isithombe sikabani lesi yes
bathi esikasiza manje uthini nikani uKhesari kabani ukaKhesari ukuregister nokuba negama akumthinta umntana kaNkuluNkulu yes siregister ukuthi uKhesari asazi ngoba izwe liphethwe ubani uKhesari ithi iBhayibheli umuntu ebuse khona imiso ubani uNkulunkulu law and order yes bayenza ngalo ngeke uba uwakhosini benza kanjani lo ngoba nabo bazoma phambi kaNkulunkulu ba accounting nge law and order bayibekile emhlabeni so yabona nje le mfundiso le yabafarisi nenkohliso ikhande namhlanje kube khona ibandla bathi fanele uthengise ngento izindlu zakho hambe kwakhiwa indlu khona ila eProtea angazi uba kumalutha ayangazi ngoba ilapha society like abazali abathi bathengisa stand la bazohlala khona bazothengisa imizi kothengisa imizi kushintshwe namagama umuntu mayebuye emsebenzini uye lapha uyohlala khona ngoba kuzoba indawo ushintshwe nama ID yakuyafika leyo mfundiso sila evuyo bafundiswa abazali bafundiswa leyo mfundiso ngenxa yazo lezi zinto lokufundisa izwi ngendlela uNkulunkulu anga izwi elingenawo umoya ingcwele yes abazali abangenawo umoya ingcwele bafanele ushintshe namagama uthiwe Jesus igama uthi uJesus ngoba uNkulunkulu akamazi uDumisani wethiwe abazali bakho uthi uDumisani yebo uNkulunkulu angilazi igama ngumntwana kaNkulunkulu engikwaziyo manje ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu mhlambe nginalo igama uJesu mayephenduka mama sewuphethe sambulelo uthi wena igama lakho usuPetro phezulu kwalelidwala ngizolaka ibandla lami yayibona indaba yes izinto zivela kuNkulunkulu asiveli ukuthi ngelensindisi ayiveli kithi ivela kuNkulunkulu izinto esotshela abantu ilezi ezisho uNkulunkulu abazali nabanamagama amabandla uyabona mawuthi abazali abanamagama amabandla futhi sasikhuluma kakhulu ke thina mawuthi yabheke ebandleni sigejizwi ngisho ngelinye ilanga sokhuluma ngale ndaba nokunikela sinikele sisihlupheka sibanenge kodwa mama kunikela ubalo iphelile inyanga sinikele 200 rand sigcwele indlu imfundiso yakhona ithi akunikelo imfundiso yakhona ithi okweshumi kunikezwa asikhiphi thina okweshumi yes ichilo kweshumi owashumi kwakukhishwa amaJuda thina hayi nikela ngendlela othanda ngayo makufanele anikele abazali banikele ngama 10 rand bayibona leyo nto le ikhanda ibandle lingena into engena direction into engami ngezwi kaNkuluNkulu iyaphela uyabona uma ungalandela la le mfundiso le ubheke nabazalwane laba abazibiza kanjalo phela ngithi bengangikhona ngiyazi yebo bahlakazeka intaba yimi laba sasibaningi kunamakhonwenzi wama convention kuphi sihlangana sibe baningi uvalwe thatha iholo yesikole sithathe nama class today ayikho yonke leyo nto laba abanamagama namhlanje baya exist instead bayanda yes thina sishumayele amanga sandi asindawo alikhizwe yes umsebenzi kaNkuluNkulu uyama akunikelwa ngoba kushawa okweshumi kuseBhayibhelini yes uma ufuna ukufunda kufunde ngokweBhayibheli sasazi ibandla liqala from Genesis aliqala from Matthew ingakho kufika kulamabandla la anenkohliso inkosi yabafarisi bathi iTestament elidala is a history athi masifunda iTestament elidala history kanjani ukuyala kaNkuluNkulu ukuzala ukudala komuntu uKristu ibandla umuntu edalwa ibandla livela enxebeni kaJesu yebo bathi ibandla liqala kuthina heybo yeah kulezinto abantu bafuna ukungena isithini isikhathi babo hayi bengifuna ukumbuza ubaba ukhanyile ukuthi ubungozi but usevezile ubungozi bokuhlala kuleli bandla leli ukuthi bebungakanani but usuvezile ubungozi bakhona ukuthi alandi instead nje lokho liyasaphazeka nje alimi because ivela alamukela abazali foundation la criticize li criticize ngomlomo yes makufanele kuye ezweni misquote izwi njoba bengiquote lencwadi le lencwadi ikhuluma ngebandla likaKristu ukuthi umthetho uyakuvela
eJerusalem uJesu iJerusalem lasezulwini. Yes. Namhlanje lona lelo bandla lelo balithi indaba yesambulo, indaba amahasha amnyama amhlophe. Asichaza ukuthi kusikwazi thina ukuchaza incwadi yesambulo nje awume kancane ngaso. I-revelation uNkulunkulu ayala uJohn ukuthi akayimikise ebantwini bayivala bona. Yes. Ngisho mina ibandla engivela kula ngithi Mhlawumbe ubungozi obukhulu babo ulokhu ngale ukuthi ngeke usindiswe. And okubuhlungu ukuthi yakukhipha lento kuJesu. Ngoba the moment uphuma kumoya uphuma kuJesu. Now, kuba kukhanyile unento eyichazela indaba ukuthi bathi labazalwane akwaziwa uDumisani, uNkulunkulu akamazi uDumisani. Asimancane lapho. Sikhuluma ngamuphi uNkulunkulu? Lokho sekuthiwa kunezinto angazazi. Most importantly kunomuntu angamazi ngoba ubizwa ngoDumisani. Lento isitshela ukuthi abantu labahlale phansi bamcabanga uNkulunkulu base beforma an idol in their mind ukuthi uNkulunkulu uma ngabe unegama lasezweni angeke asakwa owabo lo uNkulunkulu lo la inqondo. Ayesifunde nancwadi lapha kuMahubo 139 sibona ukuthi uNkulunkulu lo khona into angayazi. Mahubo 139 lithi izwi laNkulunkulu even inwele zethu inamba yazo uNkulunkulu uyazazi. Ungacela ngifundele lokho from verse 1. From verse 1. Okay, isihloko sithini? uJehova uyazi konke, ukhona ezindaweni zonke. uJehova wazi ini? Noma ungabizwa kuthiwa wena igama lakho uyi Uyalazi. akazi igama lakho kuphela. Wazi mina. Wazi even ihlo lakho ama details akhona ukuthi njengoba liyihlo lenze elika yi. Angangakhulumi ngegama. The day bezokwetha wena ukuthi uzoba uDumisani, yena wayeselazi ungakethiwa ukuthi wena uzoba khona emhlabeni, wethiwe igama umama wakho noba abaziyo nabamagama abo. Uye lo Jehova osindisayo. Yabona ke isifundiso salabantu sisibhase kuphi? Sibhase emqondweni yabantu ngokungamazi uNkulunkulu nangokukhuluma ngomunye uNkulunkulu okungasiye lo uNkulunkulu osindisayo. Asizwe 1 soficini lapha ku7. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda imicabango wami ukude. Wena Jehova uyangazi. Ngihleli ngivuka. Uyangazi. Imicabango yami seselekudeni seyiseze ingakafiki nakumina wena usuyayazi. Asizi ukuthi wazini enye into uJehova nathi. Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. Wazana nezindlela zonke zami. Zonke indlela zethu. Then masithi uNkulunkulu akwamazwi uDumisani kanti laba bangakholwa bawohlulelwa ubani? uNkulunkulu khona abangabala uNkulunkulu ngeke enze isquad lokuthatha ku Chiefs naku Pirates. Uyabona mase nikhuluma nebhola. Hlangana nabo hlangana no Chiefs ngoba insindiso yaba khona uChiefs bengabikho. Squad uNkulunkulu yathatha isquad no. Then uzolanda ibandla. Yeah. And manisho kanjalo nithi uzolanda ibandla nisho nini enikholwa esingenalo igama. Engenalo igama. Nini namagama labo ke. Ingani ukukhola kusegameni. Ayibona ke indaba. Akusekho kuJesu. Akusekho kuJesu kusegameni. Bo. Yeah, i-idol le ewukubona engahambisani nezwi. 4. Yes. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Alikho izwi ibakithi. Alikho izwi emlonyeni yethu angalaziyo uNkulunkulu njani ngokupheleleyo. Yena losindisayo uJesu. Kukhanga kwazi. Yebo ngiqhubeka lokho. Ngokuba alikho izwi olimini lami Jehova ongalaziyo ngokuphelele ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Wabeka isandla sakho phezukwami. Ukwazi okunjalo kuyangimangalisa kuphakeme. Anginakufinyelela kuko. Kwazi okunje kuyasimangasa. Uma ufunda ngezingisi icacisa kahle ngezingisi ukuthi ngaphambi kokuba uNkulunkulu uthi uDavid emekhuluma ungaphambi kokuba mina ngenziwe. Yes. You had my substance. Angazi ngayichaza kanjani lento le. Dosi noma ukhuluma ngesubstance ukhuluma this is a container, a substance iloko like edges, right? Uthi into eyiyona substance. Uthi ngaphambi kokuba ngaziwe kodwa wasunobuqotho bami. Futhi amalunga ami wonke wasunawo phambi kwakhe ephila. Uthi ulwazi olunjalo mina liyangimangalisa. Asiye lapha kumaHebheru sifuna ukugcizelela nje eHebrews. Sibone ukuthi lo Jesu khona yini into angayazi ngoba uma ngabe sochaza nje ngasikhuluma ngesithixo la. Khuluma uNkulunkulu wazi konke. Yes. Hebrews 4 verse 12.
Ngesihloko lapha phezulu. Izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Izwi likaNkulunkulu liphila, sizwe ukuthi leli izwi okukhulunywa ngalo yizwi ine voice noma kukhulunywa ngebeing. Sizwe izosichazela. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukanise umphefumulo nomoya, amalungu nomkhatsha. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Futhi akukho into edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Phambi kwakhe isathi manje phambi kwalo. Ngoba izwi likaNkulunkulu yena ubani uJesu. Yes. Manje lithi akukho kufihliwe ngendlela elazisisa ngakhona yonke even likhona ukuhlukanisa umoya nomphefumulo ngendlela elazi ngakhona. Lihlukanisa umkantsha namalunga. Mayiqhubeka lapha ku13 Bible bakukhanya verse 13. Hayi khona ku12 lapha phezulu ngasekugcineni. Ithi lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Amalungu nomkhatsha. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Yabona ligcini imicabango. Lokho okudlinze enhlizweni izwi liyakwazi. Likwahlulele. Wena Jehova ngihlolisisa uyangazi. Sikhuluma ngomuphi uNkulunkulu mase kuthiwa kusunya uNkulunkulu ongabazi ophelelani. Ngaqhubeka ukukhanyile no13 ukukhuluma manje. Futhi akukho into edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Okay, cela ungancane lapha. Ayikho into singakafika emagameni. Ayikho into ethi kwantuthwane. Lo wayinyathela ke babu lokhundane wena ungaboni uNkulunkulu uyayazi. Yabona lento uthale nje wayinyathela wangamani. Ayikho into edaliwe uma uzothi edaliwe ucabanga into enkulu zomisa. Uthulu lomhlabathi wazi inamba yalo. Ihlabathi solwandle uthi singaki ulwazi olunje liyangimangalisa mina. Amanzi ukuthi enziwe kanjani futhi awuya how much awasolwandle ehlangane wonke uyawazi uNkulunkulu ngoba umhlaba kuyena uyinto angayifonqa nesandla. Ayikho into esemhlabeni angayazi uJesu lesikhuluma ngayo owaba uJehova wehla wezemhlabeni uzosindisa umuntu akukho angakwazi. Yes. Lapha besiqedela ithi kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Mayithi konke ithi konke. Konke. Uma ithi nje konke ithi konke. Kwambuliwe. Yes. Manje labo bakhuluma ngomunye uNkulunkulu lezi wabe ngashumayela evangeli kaJesu because banalo uNkulunkulu abamfomela. So le nsindi sabayishumayelayo bona yalo uNkulunkulu oyisithixo emqondweni wabo. That is why le nsindiso yabo ichitho Old Testament ichitho obanibani oyengakuzwisisi kahle ngoba yenqondo yomuntu ekuchitha mangabe wothi wayibheka umuntu lento le wayibuka hayi lento ayisazwala emqondweni wami uhamba ufundisa abanye athi ayinize nibheke manje sekukhona into engiyitholile. Ubungozi obukhulu ke ngale ngemvubelo yabafarisi ihlezi nezifundiso ezintsha each and every day. This thing is unpredictable. This thing is unstable. This thing is forever changing. uJesu esikhuluma ngaye la uthi I'm the same today and forever. Angidika ngiguquki. Ivangeli labantu hlezi lishintsha. Nini nithu ikeyboard yadlalwa, abanye bathi ayidlalwa. Abanye bathi kuyaguqwa, abanye bathi akuguqwa. Abanye bathi wesifazana uyashumayela noma uyafakaza, abanye bathi akushumayela. Omunye sethe ngithola okunye, omunye sethe hayi lokho ukutholela kukho. Hlezi kuphikiswana why? Kunemqondo yabantu eminingi kanjalo ngokuhlakanipha komuntu. Nangokuthi umuntu ubona kanjani. Ohlakaniphe kakhulu kunabo uyena igonso labo. Uhlakaniphe kakhulu. Yebo, ufanele uhlakaniphe kakhulu uzoba igonso labo. Uyahlonishwa kuthiwa hayi, mofuna ukuzwa leyo ndaba hamba ukuzwa ukhanyile. Wakwenza aphi ivangeli enjalo? Elimo ufuna ukuzwa leyo ndaba, osondele uyamazi ukhanyile. Leki ivangeli lithi uyamazi Khanyile noma uyamazi Khumalo. Ungasho nje ukuthi indaba ime kanje nansi la embhalweni kodwa mofuna ukucacisele kahle ubokuthi nje bakhona. Hayi ukuthi nevangeli ekuthiwa lihleli kuleyanda mhla yafa liphelile. Yo, hayi cha. Yeah. Phela labafarisi baba imqondo yabo yibo ke laba babeshushisa abapostoli beshumayela ivangeli abafarisi nabasadusi kwaze kwavuka ugamelilo wathi labanye bekhuluma into ingabuyi uNkulunkulu izophela. Oh yeah. Yebona indaba. Yes. Abafarisi bahleze bemelene nendaba kaJesu. Abafarisi yibo futhi abathe nguJudas
yibo abakhipha imali abafarisi Yeah. uthenga abazalwane la ukuthi le evangeli elishumayelayo ngathi niqinisa kakhulu ningabusashumayela manje ngobufebe yibo abafarisi bala ngaphakathi bathenga abantu kuze abantu ukuthi ningashumayela ivangeli lilona lona abukhanyile ushaya nawe kakhulu indaba uzosifakazela wena uyazi kahle ya lithele lizwi la wena Jehova uyangazi wazi ukuphuma kwami nokungena kwami uNkulunkulu uyasazi yes ya nalabo ababambeke lapho uNkulunkulu uyabaza ba lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabaza abangabakhi ilona loyo ophatha igama lika Jehova makenzeni makadede kuko yini ukubonakala okungalunga kadede sethile ezonweni yes samkeliswa amandla kaMoya Ingcwele sabhabhathizwa safundiswa nibafundise konke enginiyale ngakho yes sifundiswa izwi likaNkulunkulu into efike yenzeke ile kade ayichazile ubaba Khumalo mayeqala la ukuthi kunabantu abathatha izwi likaNkulunkulu beseva their own interest bavula amabandla awabo bafundise ini okwabo uma bafuna ukubenefita ngezwi likaNkulunkulu benikelisa abantu ukweshumi ukuze kuzuze bani bona okweshumi khona ezwini kunomsebenzi wako yes njengokumisa komnikazi uNkulunkulu okuyizwi lakhe leli yes ufuna izinto zakhe zenzeke ngendlela kabani yakhe yes manje laba bese bethatha indlela kaNkulunkulu ethi iBhayibheli sebewamukela umvuzo baphakanyiswa emhlabeni bahlala kogoma enye into ebabulele kakhulu abazalwane yizo lezi zinto ezisusa uchuku ngoba khona abasebenzisa igama likaNkulunkulu ngendlela wrong bese kuukuthi ke laba thina sasithi masikhuze silahle konke silahle nabantu abakhuluma iqiniso lithi iBhayibheli sineziphiwo uNkulunkulu asipha zona yes khona abantu namhlanje babizwa ngazo iziphiwo lento okubizwa ngeziphiwo akufanele sibizwe ngeziphiwo singabantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu mayekuphe isiphiwo ukuphe isiphiwo yes ithuluzi lokusebenza into elahlekele kakhulu abazalwane ileyo nalaba futhi abazibiza bethi beyibandla balahlekelwe yiyo lento elahlekele laba abanye uyabona lento uma uya uhlehle ubuyele emuva laphana uma uya eMaromeni laphana kuno Peter abathi uyena umpriest oqala phezulu kwalelidwala ngizolakhe ibandla lami bakha indlu bona bayifaka ilento bakhanda statue sika Peter ukuthi njengoMandela nje uma abantu abaningi bamworship uMandela phezulu kwalelidwala bathi uPeter uyena sisekelo yes abazalwane yabona into eyi1 lahleke kanjalo yabona Inkohliso bathi ungeke ukhulume nengane ungazange ukhulume nonina namhlanje bayamkhonza uMaria the very same pattern le abazalwane laba bathi bayibandla same pattern awukho mahluko thina sasikhombona maRoma uthi yabona oconcertini yibona abadukisa ibandla nathi sidukisa abantu sikhomba oconcertini kanti kwathina sidukisa endlela eyi1 ukuthi ngiqhamuka ngenye indlela but kodwa kahle ihamba ngokwenyama ngoba ukuba ihamba ngokamoya ngabe iyamrecognize umntwana kaNkulunkulu wamukela uJesu wasindiswa bamukela isiphiwo sani sikaMoya Ingcwele umntwana kaNkulunkulu mase amukela isiphiwo sikaMoya Ingcwele ithi udinga ukufundiswa abantwana baNkulunkulu balahleka ngoba bathi sebemamukela uJesu bese befundiswa balahlwe izifundiso ingakho namhlanje kunje ingakho nami ngizwa ngikhuluma kanje ngamukela uJesu ngadukiswa ngani isifundiso nezifundiso zadinga ukuqaphelwa ukuthi izifundiso enjani ezibuya kuphi zisezwini futhi cha ziyadinga kakhulu isifundiso phela yiso iyona nyama kumathambo umzalwane ukuthini umzalwane umuntu kwelikamoya yes so i-substance yakhe umzalwane kwelikamoya isifundiso yes ukuthi ufundeni leyo nto izokunika indlela izokunika inkambo
there is why ukukhulunywa ngesembatho somzalwane kukhulunywa ngefine linen lithi those are the righteous act of the believers of the saints ziza ngani ngesifundiso ngoba kukhanya sathi indaba yani yokweshumi kwakuyisifundo esasikhonto kweshumi asikhiphi wakwazwa nje isifundo esimele nezinto zokukholwa kanje ngoba kweshumi okukholwa kufana beleso sifundo siyafana ncamashini nento ethi thina asithandazi sifana nje ncamashini ngoba ungeni ngokukholwa lokhunjana ukuthi umuntu angikhiphe emalini yakhe umuntu uNkulunkulu uzokukhipha ngoba kubusiswe yena phela ukukhipha kweshumi ngabusiswanga ingakho noJakobe ethi Nkosi uma ungibusisa mina ngizokhipha okweshumi uAbraham lithi before ezokhipha okweshumi kwafika uMelkisedeki umpriest kaNkulunkulu phezulu waqala umbusisa mayesebusisiwe wakhipha okweshumi ngoba okweshumi okubusisiwe akavele nje uzohamba ukhipha okweshumi that's why sikhipha ngokukholwa hayi ngokuthi sihambe sitshela abantu ungena emthethweni ngezathu ukuthi kupromise ulokhunjana uJakobe wasukwenza ipromise uJakobe uye uIsrael uma kuqala uIsrael qala ngoJakobe uIsrael uJakobe wase kuvela isizwe uIsrael ukhulume wathi mawungibusisa mina ngiyokhipha uma esembusisa uNkulunkulu uIsrael isizwe ngoba nasi phela isizwe noma kuloya muntu sekufanele sikhiphe okusho ngoba unesethembe sasenze so kungena kanjalo ke emthethweni kodwa kona kokukholwa yebona futhi akuyi ngokuthi kukhishwa ensimini okukholwa uNkulunkulu ngokukholwa akukhishwe ensimini noma kubhatata noma kuphi ukukhipha kona kobusiswe ngakho ngoba uAbraham akukhipha ngensimini wakhipha kuma spoils ezinto ayethola empini wakhipha okweshumi so lokho utshela ngokusebala ukuthi awusayi kuphi mara engifunde nje nalo lokhunjani iverse laphana kuMark 9 verse 38 and 4 and 39 lapha ngicela ngifundele Mark 9 38 39 uJohana wayesethi kuye mfundisi sabona umuntu engasilandeli ekhipha amademoni ngegama lakho samnqabela ngokuba engasilandeli mhlambe ukukhanya uzizwakale kahle akucela uqale ku 37 ilona lo oyakwamukela abemunye kubantwana abanje ngegama lami uyangamukela mina ongamukela mina akamukeli mina kodwa ungithumileyo uJohana wayesethi kuye mfundisi sabona umuntu engasilandeli ekhipha amademoni ngegama lakho samnqabela ngokuba engasilandeli phela sizwe kancane ke uJohn umpostoli ukhuluma noJesu sibonile umuntu ethe egameni kaJesu out khipha amademoni bafika bathi wena ungeni kule ndaba ahambi nathi waye manje fana kube kule sixuku lesi fana kube kule group kule group ibona wangekho kule group out chaza uJohn manje abapostoli you can't get better than that ba umpostoli 12 wala lesifubeni sika Jesu uthi cha siyeke impela samvimba athi awukho esixukwini sethu awukho kulento ethi sibiza ngokuthi ibandla lengimagama therefore qualify ukuthi wena ungakhipha amademoni usebenzisele igama awuqualify ukuthi wena ngathunga kaKristu wena awuqualify ukuthi ngathiwa usebenzela umbuso ngoba ukho kulesiquku salento ebizwa ngokuthi ayinagama inegama ukuthi igama la ayinagama inonini right asizuthi uJesu Kristu wamphendula wathini kwathi right impela uJohn 39 yaba uJesu wathi ningamnqabeli ngokuba akakho wenza umsebenzi wamandla ngegama lami ongasuka masinyane akhulume kabi ngami leyo izindaba ngokuba ongamelene nathi ungakithi uma umuntu engamelene noJesu Kristu ulwelani ngoba lo muntu lo uthi nami ngishumayela uJesu nangasindiswe ezonweni nama ngivuma ukuthi ugwaye uyabhema usindise nama ngivuma ukuthi ufebe benziwe nami ngikhuluma lento oyikhulumayo nami nje ngikhuluma ngabo ubungcwele unegama inkinga nje ukuthi unegama ngiyakuphika mina ngoba unegama how about isikhuluma kodwa siphakamisa uJesu njengenkosi nomsindisi imancane inkinga usonta la kunegama khona futhi igama silamphela elebandla yebo manje sekwelakho bathi uma sendisi ukwela abantu yebo asibheke ukuthi yini ekumele sibheke kumzalwane right khona la kumakho ungabusaka ukuthi 8:34 sehle na 34
wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami makazidela athabathe isiphambano sakhe angilandele. Okay, uJesu ufuna abantu. Yezwe ndaba. Yes. uJesu Kristu ufuna abantu abazomlandela. Yes. Into efanele sibheke ukuthi umuntu yamlandela yini uJesu. Ene lokho asikujaji ngokuthi umuntu unegama, sikujaja ngenkamba. Ngoba ayikho irole edlalwa igama kumuntu. Hayi. Noma bengangethi igama lami bathi mina nginqobile. Kodwa isenzo sami sithi ngusahluleki. Ngizojajwa ngesenzo sami. Yep. Right? Umuntu ujajwa ngomsebenzi. Yeah. So indaba labantu ke ngezathu ukuthi ke badidekile. You know ukuthi even igama lika Jesu ngoba yabona mangabe confusion sifikile. Ifike ibe enkulu, iqala kancane ukuthi bese vertical. Bathi igama eliJesus akusigama lika Jesu, igama lika Jesu uYeshua eMashiach. Oh yes. Bese bayahamba babuyela kulento obuyisho Khanyile yo Constantine, igama lika Jesu lashintshwa kanjani? Kwahlanganisa uEshu. Awona sikaze thina sadideka ngingilothe. Sababo le ngihlezela abantu. Lento yafika sisashumayela ku Facebook. Kufika umunye wakuthiwa udokotela eshumayela. Sabambana phansi phela kwamanzi phansi ngimtshela ngithi dokotela kaSathane. Confuse abantu. Igama lika Kristu Jesus ngathi wakhala noma uyahleka nginandaba nawe ngoba yini ngibonile imisebenzi yegama elithi Jesus. Yes. Futhi nakumina wazimbula ukuthi so asinakudideka thina but labantu balefundo zokufarisa Imvubelo nimi sebethu hayi asikwazi ukuthi singamemeza ngegama kwakubani igama lakhe impela wena yalishintsha igama lakhe lithi Dumisani mali yesuthwini udideka kakhulu na uthi haya ngishintshe yabona naye igama lakhe wangashintshwa ngokuthi Jesus Inkohliso obani bathi yilo khundla neCouncil of Nicaea asingeni weCouncil of Nicaea nesiphethizo Yebo. mangabe izwi laNkulunkulu lakhona ukurekhodwa igama likaKristu wrong elithi Jesus then mina kumele silivale sithathe silahle lifane ku dustbin ngoba alikwazi ukuthi ngaba wrong into enkulu kangaka silikhole kokunye bese kungasingalikhola naye mayezambule uJesu kanjani uzambulile kithi wazambula nakwabanye physically sikhuluma into esizwa ngendaba ekhona sehluleka babu uShabanga uJesu sengahluleke entweni enkulu kangaka ukuthi protect igama lakhe lize ligcwalisa umhlaba wonke kwazi ukuthi uJesu ahluleke nje uNkulunkulu uthangenele ukuthi ayivikele indaba enkulu kangaka cha wayekeke sekuthiwa yahluleka ngoba umenzi sehluleke wena hlule ukuthi kubhala incwadi eningi kangaka ama version amaningi kangaka evele nguJesus ngamangala ama version athulele nje sezulwini hayi uNkulunkulu ofile phela lo ayengeke lento ethi igama lakhe uJesu yilo vele igama lethi Jesus igama likaKristu enelinamandla kakhulu yilo so thina asinako ukudideka yebo ngene bokushaba hayi cha ngalela asinako ukudideka ngezathu ukuthini siyayazi indaba yebandla ukuthi ibanjwa kumoya ngoba ilo khunjani inkambo nje noma operator kwebandla it's a spiritual matter insindiso is a spiritual ministry a ministry kamoya uma ungekho kumoya noma akiwa kangakanani yakuyibambe le ndaba sichazo kamoya ngomoya phephetha la uthanda umoya kaNkulunkulu uyakhona ukuhlolisisa nokujuleka kaNkulunkulu bese usinika kona there is why singadideki uma uza nento okudidaya siyakubuka sikubheke sithi ufika la bese yaqhuhuza ngoba usuzizela nezinye izinto manje ezingekho kumoya siyabuza ngimse investigator because nalento moya engcwele ivela kuwe athi cha moya uyinsisa siyaqhohoza ngoba usuzizela nokunye bona bayakhohliseka izathu yini abekho kumoya umoya kaNkulunkulu umoya weqiniso ochithayo zonke ifundiso ezingasiza zikaNkulunkulu uyabuzwa kumoya futhi uyayeka umoya bengumuholi angivale ngale ncwadi lapha kuJohn ngifuna ungena kokukhanya John 16 akusafanele kulesikhathi esikusona intshumayelo nesifundo sesikhuluma singamfaka umoya akusafanele ngoba bazana abaningi baphuma kumoya oyingcwele bazana baphuma kumoya oyingcwele bahlala bafundisi nemfundiso yasemabandleni mawukhumza into esontweni sifundiso singazosithola ngemfundiso esontweni la tshela ngemfundiso efundiswa umoya embula izwi likaNkulunkulu 16 phezulu kunesihloko ku5 umsebenzi kamoya ongcwele umoya ongcwele la uJesu Kristu asithembisa ukuthi uzokuza akazange ukuthi uzohlala sibukele
akasho ukuthi uzosibheka noma akasho ukuthi uzosikhukhumeza. Labantu balesifundo owabo umoya ongcwele uthulele nje kodwa ngingamfaka umoya ongcwele la ngoze ngitholala nginecala phambi kaNkulunkulu. Owabo umoya umoya nje isidulo sikamoya engakuthi umoya ongcwele loyo yilo ohleli nje angazi ubaba ukwenzani kodwa leli verse lithi umsebenzi makuthiwa into umsebenzi into oyenzayo kamethi umsebenzi qhamuke esenzweni bakukhanya ngiqala khona kufaka benithi ngizokwenza manje ngiyamuka kungithumleyo akakho kunini ongibuza ukuthi uyangaphi na. Okay, ayesithi ukuchaza kancane indaba yokumuka kaJesu. Wayemuka ubani inyama? Yes. Yeah. Inyama okumele ihambe. Mayithi ngiyamuka ukukhuluma ngani? Ngenyama uthi uyamuka umuntu wayethunywa ubani? Inyama. Yeah. Wazalwa yini? Inyama. There is why Maria wasingasho ukuthi Maria wazala uNkulunkulu ngoba wazala inyama Maria. Yes. Akazalanga umoya. Wazala inyama. Mntwana nizalelwe ini? Umntwana, nizalelwe umntwana. Isaiah 9:6. Nizalelwe umntwana, yes. Indodana naphiwa anizalelwanga. Ngoba indodana uNkulunkulu. uJehova noma kuthiwa ubudodana ukhuluma ngoNkulunkulu ngathini esithuma ehamba. Haze beka kanjani lento? uNkulunkulu okhona ukuhaga ubaba uShabanga. Uyindodana ke lo ngoba uNkulunkulu uyena esiqinisa sakho subaba ngiyamhaga uShabanga. UNkulunkulu kakhulu. Phela mkhulu uNkulunkulu kunomhlaba. UNkulunkulu futhi uNkulunkulu kune-universe. Mangakhuluma ngamangelanga uthi ilanga kwelanga ungafaka imhlaba ewumiliyoni. uNkulunkulu mkhulu kunelanga ngoba ngela yakhe into engaphezulu kwakhe. Yes. Yebo lonto lo. So now ubudodana lobusho uNkulunkulu ezehlisile ekhona ukuthi interact direct nomuntu. uNkulunkulu onesiqo ubudodana ke lobo. Lo uNkulunkulu ohlalayo abonakala ekuthiwa nanga uyindodana lo. Kodwa uNkulunkulu umoya unlimited, the mighty one. Lo ngimchaza mangathi umbonile ilokuthi ubaba. Ngazi ngichaza kanjani kodwa umuntu uJehova wonke lo abahlukene. Uyaya abe uNkulunkulu baba abe indodana abe umoya ongcwele. Sinaye njengamanje lo uNkulunkulu la emhlabeni umoya ongcwele. Okay, ngiqhubeke 6 verse 6. Yeah. Kepha ngokuba ngikhuluma lokho kimi inhliziyo yenu igcwele usisi. Anoqhubeka. Kodwa mina ngimtshela iqiniso lokuthi kulungile ukuba ngimuke ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kimi. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. It was necessary for Jesus to move away. Yes. Inyama, it was necessary so that kuzoza umduduzi ukuthi kubalekile ukuthi ngihamba kuze umduduzeze. Kubalekile ukuthi simrecognize umoya ongcwele eyintweni zonke. Uyu Jesu. Uyu Jesu ephila kithi. Imizimba yeni itempeli kaNkulunkulu ophila. Asinabo uNkulunkulu abathathu sinoNkulunkulu oyedwa. Yena lo uNkulunkulu uhlala kithi itempeli lakhe thina. Cela uqhubeke kanye. Lapho sefikile yena uyaqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Izwe aqondiswa ngesono umoya ongcwele ngekho. Asiqondisa izwe thina ngesono ngokuhlakanipha kwethu. Lo umsebenzi kamoya ongcwele. Yes. Uqonda umsebenzi wokuqondisa. Umsebenzi kamoya ongcwele. Yes. Umoya ongcwele ngekho izinto aqondiswa. Ziyagwegwa noma isigwegwe bayisigwegwe. Ezolo iqhubekile igwegwe. Futhi igwegwa kakhulu eswayi nalaba abangenawo umoya ongcwele abafundisa ifundiso zabo hlezi igwegwa. Kuphuma lesi babuya ngapha bakugwegwe bashonele balanda nethiwa sesithola kuya kugwegwe ohle nje yayibona imoto enqanyela uman trunk ihamba iphutazela lapha emotweni noma iqhunyelisa isonto angeke iqonde hamba ishayisa ohambisa wenkalankala abazo bafike ethunini ngana akekho umqondisi right angiqhubeka Ngisono icala yeqaba bukhanyile ku12 nge12. Ngisono okuningi okunitshela kona kodwa ngiyekuthwale manje. Yeah. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo. Okay. Ngicela simancane. Abazalwane noma abantu abanalo moya bayawuphika umsebenzi kamoya ongcwele. Umoya ongcwele uthi uJesu Kristu lana kukhona izinto azombulela zona mina engazange nganitshela zona. Yini yenza ukuthi namhlanje umoya uNkulunkulu uyakhona ukuthi athathe umuntu ayombulela ngezinto ezingazange zashuwa abapostoli. But lezi zinto azikho out of
line nezwi likaNkulunkulu Yeah. ngoba bese ngasasho lutho uJesu cela ufike uphinde nje 13 okay uthi 12 ngisenokuningi okunitshela kodwa ngiyekuthwale uthi uJesu bemfisa ukukhuluma nani but izwi lami sekukhuluma kini kodwa uzofika umoya ongcwele nezwi azolikhuluma kini kuyobe kungasile lakhe kuyobe kuseyilami kodwa sekuumoya kuyobe kungasakhulumi kodwa zobe khuluma yini ngoba ngikhuluma sengikumoya yenza ukuthi abantu bathi umoya ongcwele akakhulumi kusho uJesu akekho kubo umoya ngakhuluma uJesu akekho uthi usazokuza umoya ongcwele usazokhuluma ngabe ngiyantshela ngenekulethwa usazofika umoya ongcwele akhulume babona hayi akasakhulumi uJesu Kristu waqeda bakithi angaze ngichaza kanjani ngoba ngimhlukanisi kodwa ngikhona ngifuna ukuthi iqondakala bathi umoya ongcwele kufanele afike athule kodwa uJesu Kristu akazami uzothula khona izinto engifuna ukumtshela zodwa ngithe wait a minute, you are not matured kodwa uzokuzonza kodwa ngingumoya ngizonitshela babona umoya ongcwele akakhulumi bathi ngeke uzizwe lithi ethi uNkulunkulu sibani noma ukuthi nokuthi bathi hayi uthola omunye umoya uyabona ndaba balahlekile uBufarisi yeah usho kanjani ukuthi wena wawukhona uAbraham engakabibikho bamzwanga uJesu yeah ngoba namanje uJesu uma engesumo uJesu umoya ongcwele uhlala kumuntu uyakhuluma uJesu yeah mawuthi umoya ongcwele akakhuluma usho uJesu uthule ngoba uJesu umoya ongcwele yes iBhayibheli aniphindele uEmmanuel uhlala kubantu uNkulunkulu unathi yaqhubeka mfowethu iBhayibheli alisifake ezintweni zikamoya lisinika idirection yezinto zikamoya yes lesona uma ungalala phezulu kwaBhayibheli uqamele ngalo ngeke uphuphe usezulwini alikwenzi iBhayibheli uphuphe usezulwini ozokuphuphisa amazulu moya yes ozowenza ukuthi uphuphe indaba zasezulwini umoya ibamoya iBhayibheli yakutshela ukuthi uzibeke umoya wenze njani lithi faster ulifunde lona usasho njalo lo moya into eyodwa njengoba ngishilo ngathi umoya lo wasemaromeni ukaMaria ukuthi uMaria mkhulu noPetro mkhulu ngoba wathi waphezulu kwaledwala ngizolakha ibandla lami uyabona uma kushoniwe bathanda kabi ukuthatha iBhayibheli balibeke phezulu kwebhokisi noma bamloshona balithathe balibeke phezulu kwakhe abantu abangena kuqonda indaba kaNkulunkulu izwi liyasinike lisikhomba indaba kaNkulunkulu kodwa alimfaka umuntu ezulwini izenzo zomuntu amukela uJesu nomoya ongcwele i-direction ile bese uphila impilo ezokuyisa ezulwini wena njengokusho kwani kwezwi umoya ongcwele uchaza izwi lento ekukhulunywa ngayo ubheka nje indaba iBhayibheli ungalazi inombhalo obhaliwe okhuluma ngoNkulunkulu ungalazi wena right ungalufunda iBhayibheli uma lento uyifundile ungayithathanga wayiphilisa kuwe iBhayibheli ayisukulo ngoba nako wena uyithathanga kuwe ayibi simayinaza ngoba uthe wena mawulifunda yangeza kuwena right lihlala linayo lingakusizi khona kulo ngoba uyithathanga wena wayisebenzisa ufuna ukuthi lento la uyithatha uyisebenzise iba yizwe liphile kuwe ngiyazwa ukuthi ngithini so lona lilodwa enye into ngalo limited la emhlabeni ngoba lidalela ukuthi izosiza umuntu osemhlabeni lizomtshela ukuthi ungene kumoya ongasekho ke manje emhlabeni wenze njani kodwa lona likusiza uma wena ungayithathi lento la manje nezinto ezibhalwe khona zilimited la bese wakhuluma ngezulu la kodwa ukuthi ungafunda ngezulu eBhayibhelini bese uyalibona ulinjani udinga umoya ozokuthatha ukutshengisa uma ubuye iThayibho iBhayibheli likhuluma kungaphela ngibona enye into la there is abantu ababuye ezulwini babuye sebethe anginayo vocabulary anginamazwi engachaza ukuthi ngibonini iBhayibheli lakhuluma ngesihoko kodwa sinasithombe thina sokudini kodwa mangakuthatha uma yokufaka khona kodwa lesitshela ukuthi khona into ekuthiwa isihoko liyi direction kodwa la kufanele sihlale khona okunokuphila kwethu khona kumoya pheste kumuntu iBhayibheli lidela lapho iBhayibheli asizeke manje usetshelwa ke ngayo umoya ongcwele umsebenzi sitshelwa yini iBhayibheli kodwa nakumele sibe naye umoya ongcwele asifunde naye iBhayibhelini ufana nomuntu othe mayifika ibhoti lothiwa Johannesburg Johannesburg uthi ungafika ulibona ukuthi Johannesburg ibhoti uhlale phansi ucima imoto akuhlale phansi ufonele ekhaya sengifikile eGoli bazalwane ungakafiki
ubona ibhodi usabona ibhodi uyayikhomba transfer akusiyo akusilo iBhayibheli libhodi li-direction that's why baluleke kangaka empilweni zethu liyizwi kaNkulunkulu esitshela ukuthi uxhumana kanjani noNkulunkulu uthola kanjani izinto zombuso uphila kanjani endabeni yombuso kodwa ukuphila khona kumbuso udinga umoya aphile ngoba lento iyaphilwa iyinto ekhona it's a practical thing okay wesiqedela ngaze kuphela isikhathi u13 kepha nxa sefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngoba akayikhuluma ngokwakhe ke kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo bathi akakhuluma umoya ongcwele bazalwane bathi lokho akuzwayo ukukhuluma bathi umoya ongcwele akakhuluma lokho akuzwayo umoya ongcwele uyakukhuluma nitshele kona babona akakhuluma kodwa lithizwi uyakhuluma so sinomoya nje ongcwele nje selahluka yena umoya ongcwele ngoba liyakhuluma bathi iBhayibheli liphelele nawe iBhayibheli bathi liphelele bayalimisinterpreta futhi bayalikhatha ke bona sebethi Old Testament ayikho sebethi kunamazwi ku New Testament angasizwe likaKristu Inkohliso why umoya ongcwele akekho kubo ubaqala kancane ngalobu Imvubelo Yabafarisi yabona bakuphi manje Imvubelo yancane bachithe uNkulunkulu kubo bachitha uNkulunkulu esebenza kumuntu umoya ongcwele uthi uJesu Kristu awuphinde babukhanyile singayikhulumeli lapho 13 verse 13 kepha nxa sefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso number 1 umoya ongcwele uyahola akusiyo umoya ongcwele olandela abantu so umuntu mayehola ke ukuhola kunezinto inegabeni ngabe noma nezinto eningabe kona makuthiwa ekhaya umholi wekhaya inhloko yekhaya ubaba futhi izwi lakhe izwi nomthetho uphuma kuye izinto ezilandelwayo nezenziwayo zidirectwa uyena ubani makuthiwa umholi usho umoya ongcwele ozositshela ukuthi senzeni kanjani nini sozwa ngaye hayi ukuthi thina sisotshela yena yezwe indaba umoya ongcwele hayi iBhayibheli umoya ongcwele iBhayibheli nomoya ongcwele into embili engafani lezo mangabe bona sebecala ukuthi umoya ongcwele iBhayibheli badidekile mhlawumbe iBhayibheli ngomdabula umoya ongcwele mhlawumbe bacabanga umoya engazathi yinto kanti umoya umuntu uNkulunkulu uqobo lo bona bavele bamreduce umoya ongcwele bamfonqa bamthatha bathi hayi into yokubukwa le uqala ukuthi njani umoya ongcwele njani uqhubeka njani nxa sefikile umoya ongcwele uza kuniholela kulo lonke iqiniso akayikhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okuzayo lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele okunjani okuzayo namanje okuzayo umoya ongcwele usakukhuluma abazana abafuni ukumlalela okuzayo noma wabhalwanga la babukhanyile kodwa makukhona okuzayo umoya ongcwele wash out uzokukhuluma ixwayiso zonke zivela ngomoya uma kunento ekhona ezweni eyenzakalayo noma ngabe ayibhalwanga la sixwayiswa ngayo ngomoya umoya ongcwele uyasitshela lelizwe asidingi thina ukuthi ugwayi nama drugs abhalwe eBhayibhelini ukuthi kuthiwa wrong ngoba umoya uyasitshela ukuthi lokho ku wrong yabona nokunye okuzayo ama tricks kaSathane esingakwazi uma ufika asitshela noma ngabe akubhalwanga makungaqhamuka enkosini umoya yasithi ngoba uyakhuluma uyasibikela okuza umsebenzi wakhe umoya kwase owakhuluma ngawo uJesu Kristu la yiyo lo nathi sithi sinawo awushintshanga futhi umsebenzi akakabuyi uJesu Kristu la athi umoya ongcwele uzowenza akakabuyi washo babukhanyile ukuthi sewushintshile nomoya ongcwele senza omunye umsebenzi wakhe sewuhlala nje abuke aculisa abantu kamnandi amemezisa abantu etradini azakawashintsha uJesu uthe lo umsebenzi azowenza lo awusho uJesu Kristu ngalesa sikhathi namanje senza wona ake siqedele sizwe lapha ku14 verse 14 uyakukhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele kona uyabika umoya ongcwele ukhazimulisa uJesu ukhazimulisa ukuthi makuthiwa into ekhazimulisa uyayiphakamisa uyayiqhakambisa uyayimagnify it uyayireveala ukuthi lento yini imi kanjani akekho umuntu oyokwazi ukuthi uJesu ubani even uPeter akashonga ukuthi uKristu uJesu ngaphandle ukuthi akureveal umoya ongcwele lithi uthi uJesu Kristu lokho okushoya kusokwenyama negazi kodwa ubani baba umoya babuyini umoya so umoya wareveal uJesu kuPeter ukuthi lo uKristu Yesu wathi ubaba wena okwambulelo osezulwini so uthi uJesu umsebenzi kamoya ongcwele uzombula mina uthi mina nginguba
uma umuntu engenawo umoya ongcwele ngeke amazi uJesu leso asebeshumayela into eningi kangaka benamavesi avukayo alala avukayo alalayo akhuphukayo shona ivangeli straight funa irula hayi nokezwakala i-message namhlanje ithi abantu mabaqwaye xwayani i-message le yokuthi bantu zikhona ke lezi imfundiso futhi isasekhona but kubiza nje umuntu ayedwa ukuthi yena ezwe axwaye futhi akusiyona i-attack because omunye umuntu angacabanga ukuthi sek-attack laba bomzimba akuyona i-attack but instead kubona nabo laba bahambisa lezo injumayelo lezo nakubo isexwayiso ukuthi xwa lezi injumayelo idlulisayo ayiphili azinawo umoya oyingcwele yazi nje ngithanda ukuthi ngidlulise na amavesi amabili nje kuphela since njani enikhulumile u15 khona la kuJohn u26 no27 it's like 26 and 27 yes mhlawumbe ngifunde nje ngayo yona le ngiyiphethe but when the helper comes whom I shall send to you from the Father the Spirit of truth who proceed from the Father he will testify of me umoya oyingcwele umsizi oyoqhamuka kubani kubaba uyothi uma ngabe sefikile uyofakaza ngoKristu lento yazi njani ke manje ikhipha abantu ekusonteni because mangizwa mina lento lena nje yomzimba or yebandla yokuthi kushuthi lona ke seli perfect ukusonta lokho kanti indaba ayingakuthi abantu kumele basonte umoya uyothi mawusufikele wambula uKristu and once wambula uKristu abantu bawolandela uKristu lena futhi ayipheleli kulaba bebandla izizibuye nakithi thina sithi hayi sikhonza nje kuwo wonke amabandla lana yebo kwathina ayisiyona indaba yokusonta indaba ukuthi wambuliwe uKristu iqale kaBnandi wayiqala lapha ngoPeter ambule uKristu kuyena kufanele uKristu ambule emntwini but angiqedelele u27 uthi and you also will bear witness because you have been with me from the beginning. Nani nofakazi azi kungani abantu abaningi bengafakazi ingoba uKristu akambulwanga abantu bayasonta which is very dangerous and ukusonta ungambulwanga uKristu ngeke uzufakaze ngaye kodwa once wambula uKristu uyofakaza futhi khona indaba la uthi because you have been with me from the beginning benilokhu ninami nase from eqaleni yayibona nje ukuthi naleyo nje isinkulu ngokwayo ukuthi kanti ngizalwe ngo19 bani kodwa hayi ukuthi kwakuyimaqala impilo yami nganginaye from the beginning bengithi nje lawo mazi yes awamogcina nje lithi izwi lenkosi uma nimezweni lami yebo ngabafundi bami sibili ngizolazi iqiniso usasho kwabushaba ukuthi nathi esithi sikhonza noma ngayi kuphi lapho as long uJesu inkosi yebo khona la sibuye siduke khona ukuthi siphakamisa amagama amabandla ethu awaphakanyiswa amagama amabandla ngoba lokho kwaphakamisa kukhanda separation yes enye into esibili lezi zinto senizwa khona nababizwa doctor akekho nje udoctor la hayi yebo udoctor esibhedlela odoctor namhlanje ingceku esidumile nezaziwazi bizwa doctor azikho iziqu bazalwane yes sonke sini singabantwana bakaNkulunkulu yebo lithi iBhayibheli omkhulu makabe ingceku siyingceku zikaNkulunkulu yes uJesu uye phambili thina siphansi uJesu phezulu ayi ngasho kanjalo nje yebo siyabonga baba babukhanyile yebo ngavala babukhumala okugcina ngithanda amazwi akho Nceke uma uzokhuluma indaba ukuthi umuntu ngeke afakaze ngento angayazi ilapho nje indaba yes inkinga kakhulu into eyenza ukuthi uJudas amdayisa uJesu wayengamazi yes wayebonela umuntu umuntu ungayazi angeke uyichaze hey ungeke ufakaze ngento ongayazi so uyabona abantu bekhuluma ukuthi mungathiwa angikhuluma ama celebrities celebrity ubabaza ngezathu ukuthi uyalazi into yenza ukuthi celebrity manje vela abantu abaningi bathi uyambona usibani bani because bayamazi
Yes. Bamazi kanjani bazi imisebenzi yakhe uthela umuntu ucula kamnandi lo muntu uyayibona lo nto lo muntu udlala kamnandi ibhola so yiyo lento yenza ukuthi bamdumise ngenxa yani yemisebenzi yakhe so omunye umuntu akathi meqhamuka kuthiwa nangu Cyril Ramaphosa ungathatha uCyril Ramaphosa yomfaka mhlambe ngithi kuphi eBrazil abama uCyril Ramaphosa mhlambe nawo manje nceku president waseBrazil noma ngaqhamuka lo mbono ngathi ubanike lo why because umazi ngeke umdumise kodwa abantu baseBrazil bamazi upresident wabo nawe mengaqhamuka uCyril Ramaphosa because uyamazi uzothi uyibonga ngabona indoda enkulu kangaka kwenze njani so angeke uyidumise into engayazi so uJesu enga revealwanga kuwena shame on you ngeke vele uzolokhu njani ukhulume ngayo lezo wathi nalo ifundo ke manje eseyidumisa lezi abantu abazaziyo zisuka kuKristu Amen. Nasibonga kakhulu bazalwane angeke sisaqhubeka kakhulu. Ya bekufanele ibe yinde le message yanamhlanje bekufanele akukho nathi singakwenza. uNkulunkulu emuhle anibusise nonke emakhaya. Makamamukela uJesu Kristu ngiyangithanda ukuthi ngidlulisele. Mamukele abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ngaphandle kwakhe akukho kunye ukuphila. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.